Sanibingelela futhi kwesinye isiqephu sethu esimnandi kakhulu esicabanga ukuthi nizosithokozela. Siphethe elinye iciko namhlanje engicabanga ukuthi sokuthokozela kakhulu kuba nalo igama ngusandile wakamkhulisa umthemo othanda umvelasi. Siyajabula kakhulu kulabo asebesubscribeile. Mawungaka subscribe sicela nje ukuthi uchofe lapha ukwenzela ukuthi ke unotify-ke mangabe sekukhona enye futhi esikhiphile esinye isiqephu sethu esisikhiphile. Masithela. Alright futhi umjala. Hayi ngiyaphila Nkosi. Hayi sibonge. Cha mina ngazi igama nje ukuthi uMasithela angikwazi ukuthi ubani igama lakhe la ngempela. Ngathi nawe abantu bawazi kanjalo abazi ukuthi uMasithela nje. Cabanga mhlawumbe sesineminyaka impela ngikwazi kodwa igama lakhe angikwazi. Nalabo bakwazi futhi. Yeah. Hayi kunjalo mfowethu, hayi kubalekile lokho ngoba ngicabanga ukuthi njengoba ngisendimeni yomculo mangicula igama ozalwe nalo liyafa. Angingichaze le mina elami nje igama ngukhetha ukuthula uprofessor wakamkhizi sibonga. Professor. Yes, professor ngiphela Liphansi, libhalwe phansi. Libhalwe phansi ngempela futhi libhalwe phansi professor. Angiphela lento mangizoyichaza lelo gama mhlambe mawungenza uphenyo ngalo uyothola ukuthi into like professor angijayibona into ngisho uliqanjowa lo wavela kusukela uprofessor. Kusho nje angisho nje umzalo ukuthi mhlambe waye prophet izinto ezinjalo ngoba phela uyabona izinto zami njengamanje nama ngazi kuyazenzekela nje. Yeah. Ungazofunga ukuthi ngithwele. Ungazofunga ukuthi ngithwele ngiyakutshela. Awukwazi ukuvela ucula ingoma emnandi ezocula yona wonke umuntu uthi uyayicula bathi abantu sicela ukuyicula na uyayibona lento. Yes, into leyo usuke iprofit omzali. Yes. Usukaphi mhlawumbe ungasilandisa emumva la udabuka khona la uzalwa khona ukuthi uzalwaphi before nje sesingene kumculo nazonke lezi ezinye izinto. Yeah, la ngidabuka khona mfowethu ekhaya nje qobo ngempela ngidabuka khona ekhaya ngokusho ngokomlando ngoba nami ngikhule sengimdala phela sengikhulela kuleyo ndawo engikuyona. So mangibuza isalukwazi sami siyangichazela ngoba abazali ngathi mina ngizalwa ubaba mayeshuma wayihamba emhlabeni ngesimo sodlame ngaleso sikhathi esasikhona. So ngase ngikhula khona uma kukhona ugogo uma akahlali nami. So maye ngahlali nami so ngilo ngiquestiona nje gogo ngeke phela manje salukwazi ngampela kukuphi uyasho ukuthi hayi kwakusenhlazukwa lapho ngazi kosimozomeni sabaleka lapho ngodlame salala nawe emaweni ubaba wakho kwaukuthi ke ngekhathi zodlame ke wayesethinteka kanjalo wayesedlule emhlabeni kodwa wena sasesikwazi ukuthi thina sigcine ngoba abantu besifazane babengabulawa kakhulu kwakudilwa nezinsizwa ngaleso sikhathi ngendlela achaza ngayo. Indawo udabuka kuyona yayini yayinkatha kakhulu uMC. Kwakuyimpi mangizwe ngathi impi okwakuyayifaka umuntu esifazane phakathi. Ukuthi ngathi waqoma kwesinye isigodi waphinda waqoma kwesinye isigodi. So lento yayingasahlangene nepolitiki. Yes, yayingasahlangene nepolitiki yasihlangene nezinto eziningi. Mawakha into akasekho emhlabeni ushone ngo2005 mfowethu. Ngangisafunda nami lapho nje ngisathi ngiyakhula ngisathi ngiyabuka ukuthi okay umhlaba unje ngase ngithola ukuthi nangoke naye sevele ehamba emhlabeni. Okusha nje uyibhungezi nje wasala nje umhambuma. Mfowethu uyabona leyampilo inzima. Sinzima lesa semuyabona sesibadala manje siyahleka. Yeah. Kodwa uyabona impilo yongazi ukuthi baba ayikho into enzima nje ukuthi umzali wami ngeke akhulume nami because kunesikhathi sokushintsha komzimba empilweni mangikhula. Kunesikhathi sokubuka umuntu esifazane manje ngithanda. Kunesikhathi sokuhlambe sofika kumina engeke ngize ngisibaleke kufanele ngenze ucana. So leso sikhathi akekho umuntu wayehlala nami phansi angibone sathi ndoda usufika esikhathini sokuthi wenze ku1 no2 no3 no4 manje. Izinto okufanele uyibheke ukuthi kuwena emzimbeni kuzokwenza into ewu1 no2 no3. Ngiyizwa kodwa uthi ube khona umalume. Ube khona umalume. Umalume ubukhona bakhe akazange ayidlala irole yokuba yini umzali kakhulu kumina. Umalume ube umuntu ke ngizosho njengoba phela hlamba kuyona intembe abuya ayishayele lawo mankwebeza yabona into engisho ayithandela nje bomnandi isikhathi esiningi uyasebenza manje ayibuyele lethe emsebenzini kanjalo uyayihambela ehlalela nomuntu wakhe engena stress. Bekuyinto kanjalo nje so mina ngikhula nje ngidlalela ibhola into ebengidlala engikhule ngayo ngiyidansela iyo into engikhule ngayo kakhulu leyo. So ukuzwana wakhe relationship yakho nomalume njani? Hayi mfowethu i-right noma ingazange ibe right ke ibe right manje. Benibanga into nje bese ibanga mfowethu into engekho nje yabona into engekho. Yeah. Into engekho ngizokusho ke lokho ngingakufihla. Uyabona kwesinye isikhathi kunabantu abangaphumelela empilweni yabo hayi ukuthi bagcinezelo yini
thola ugcindezela umuntu omndeni ngamagama azowadlulisa kona kwesinye isikhathi yeah njenganokuthi ingane mangabe yonile awukwazi ukuyithesa uthi ngeke uzube yilutho uyobe usikhotheni uyodla insangu wena uyobe iphara awukwazi mawukhuza ingane ungcono wena ngoba uyazidakelwa udla insangu yeah ubona abanye badla insangu uyabona wemfethu angazi uyabona nje sithe sikhula ngasekhaya bafowethu angiyazi lento noma mhlambe ifashion ukuthi mawusukhula usuyinsizwa kuthiwa kufanele ubheme yeah abantu abaningi istyle angazi mfowethu mina ngasheshe ngayibalekela angithi bengazi ukuthi ulova mawubhema yeah namanje nje into enjalo ihlangene peer pressure yeah ihlangene peer pressure so bengazi ukuthi ulova yabo usungenileke manje entweni manje so uyangena so wonke ngicabanga ukuthi wonke umjidi nami ngikhule nginjalo uthola ukuthi ngina into ethi ayingelanga ngiyazibona sengibhema because umoli mayisemile umuntu echuze ephusha umlenze kancane ukuthi uyayibona unesimo sokuyitshela yabona nje engazi ukuthi into right yabona mayise udonsa engazi ukuthi uyamxhopha yabona ayiphephethe leyishaya agenge ikhanda moyibuka intwana ngathi inhle yinhle uyayihalela but mawusukhula ke bese uyibona hayi ngeke umbhedo wento le yabo so nami ngicabanga ukuthi kwafika lapho esimene sinjalo ukuthi cha ngihalele kodwa kuba into engiyibona athi hayi iyabheda so nawe wawuya kanjalo ugwaye hayi ugwaye mfowethu angifuna ukuqamba amanga ngake ngathi ngiyawuzama ngisafunda nami ngifunda 10 ngithema ngifunda 10 ngathi hayi sesiyohlala siyinsizwa sonke khona sizokwazi ukufunda kahle kwathi hayi ngoba amaphepha lawa o life science lalinzima ko maths kunzima kwathi hayi ngathi singashuka amadoda ngathi yabona insanga hayi ikwenza ucabangeka kalula yonke into iba grand ngathi awukahle nayi ngashaya angigulanga kanje angiphela ngibhema insanga imixwa nento emixwa nayo ke yenziwe iscrew kanjalo ke kushukwa phela wena uyifica isishwa ngale yashandisa phela thina ngithi besifunda sibalekela abazali ukuthi kuthiwa kula yethu pheni kuba nezinto esalayo khona ophethe iskere khona ophethe into engathi la ingathi kuba ibhola into lokuthiwa kanje bayazi lo ngimdala ngingangisanda kuqala uyibola lona mhlawumbe uyibone nini hayi mhlawumbe u3 months awuphelile ngiyibonile le yanto so wayibona kuleyo lento leyo yokushuka leyo ifaka insaka phakathi bese uyayishuka hayi nami ngisanda uyayazi uValentine yeah hayi bileke wena Nsika ushuka ngesikele nje ngiyangayazi oh yabiza yeah no cha ngiyakuzwa mfowethu so umalume kwaba khona lapha nalapha ya kukhona ukufundile kodwa kumalume hayi ngenqamba manga hayi akukho kusho ukuthi ngampela azange ayidlale le ndima yokuba umalume hayi akazange ayidlala nganqamba manga mfowethu mina ngizwane ke namanga noma inini nje ngiyothi mangikhuluma noma ikuphi angizwani nento yami umuntu owadlala irole kuba ubaba kumina wabuma isalukwazi esangibiza sathi mntanami ngiyabona uyakhula manje uzoba nomuntu ofana ozofika empilweni yakho uzongisize wenza into eyodwa ngoba kule sikhathi esiphila kusona kunje ugqoka ijazi awuligqoki hayi angikusho lokho unombuzo cha ijazi ngiyagqoka ngoba kuthiwa angigqoki sometimes ijazi ngiyagqoka isizathu sokuligqoka emhlabeni esiphila kuona kunalento eyimpi yeah kunempi yamazwe and iwela kuthina bantu abamnyama kakhulu njenganokuthi nje awukwazi ukuthi ugqoke ijazi ugqokele ingculaza ingculaza engasa exist yabo kunezinto manje ngichaza lento ezichaza yeah abantu bathi bamegqoka yabo mawugqoka ijazi ufuna wazi ukuthi uziphephisa angazi noma ngathini anganoma angazi like iwar yeah ngoba lezi zinto ziyabulala zifast akuzona ezethu eza kwamanye amazwe and baziletha la kuthina khona bezobulala thina anginje masikhuluma la abahlambe yabasuka kwamanye amazwe osisibethu ke ba weak so bazolala nabo and then bashiye lokho abakushiya wena mawufika uyothatha into ongekwazi ukuthi izolahlwa kanjani ukuthi awusaviki wena uzama ukuthi awuviki ingculazi kuphela awuviki ingculazi uzivikela kwa wena impilo yakho yeah ngoba yazi sengike esibhedlela mangibuka kunomuntu onesigubhu la eceleni and uchama ngazo yabo so ngiyazibuza ukuthi akusezona zonke izinto ezizothi zizokubulala ilento esiyivikilayo cha usuyazihlonipha kwa wena qobo ngoba kufanele uhambe emhlabeni ubukweni kodwa ke uyayisebenzisa sometimes ngiyayisebenzisa nje straight mina okay awudazi ingane
nginazo izingane zingane zami zintathu hayi akuyona leyo sikhaze leyo liqale zingaki ingane zakho oh ima ngichaza imani webafowethu imani ngikuyichaza lento yabona angifuni ukugcila kakhulu ngoba kuzoze kube khona abantu abagcina mhlambe bethatha impilo zabo benza izinto ezirong leyo kakhulu ngizoyibeka nje kuthenini umuntu owazi ingane ukuthi yabani kakhulu umuntu wesifazane ngingaqhosha lapho okwaziyo wena mina ngingaqhosha mina ngithi hayi nginezingane ezingaka lezi ezinye ngizoyisho le kwenzeka ngaba nomuntu wesifazane engimthola kuyami impilo bengisina ingoma kwakuthi intokazi nje engiyitholayo iyayintombi ngaleso sikhathi kwafika isikhathi ukuthi asilaleke manje masilala kwenzeka into ukuthi wagcine umuntu onjani engathi sezizwa umuntu okhulele kodwa wangakhuluma wathula wafela ngaphakathi wathi unenkinga ngathi noma akakwazi ukuya endaweni kodwa ubona isikhathi sami ngathi mina wona lokho ukuthini awuzihluphi indaba ungayiklinik uyobuza kwenzakalani basethi hayi ngekhululeka kunabantu besifazane abangatshela ngathi mina hayi kwenzakalani kanti and then emva kwalokho uthe mase kwenzeka kanjalo wavele waqoma emva kwenyanga entathu sengitshela ukuthi hayi ingane yakho ngithi mina hawu sengihlukene vele asekho right sekomile usehambile wavakasha kwenye indawo sebuye usewomunye umuntu kumbona umuntu kade umazi ni right ekuthanda ngempela uyambona manje ngasakuthanda ukuthi lo akasekho ke kumina sengifika maye ebona ukuthi ngilanga nje ngakubo khona lento le yaqala ke thina sikhule kabi ukujikjela amanje phezulu hamba ocheck kuthiwa wayenza leyo nto uzimemeze ngithi wekhetho ngayizwa abantu abeyenza kodwa hayi ulaphi manje inkabi yami ngilinde so useyazi ke vele umama ukuthi hayi usekhona usephumile ngikhule mina mfethu emakhaya endaweni lapha nje abantu ngise isemakhaya lapha mfethu kunamawa nje khiwa amanzi nje emlanjeni ukuthi uyokha amanzi ufice intokazi lapha nihlala ematsheni impela ushela so uyakwazi ukushela ngiyakwazi ukushela mfethu kodwa manje awusasheli mase uthi wanyawa ngeke mfethu isikhathi esiphila kusona ukushela kusekho kunje ngibona nini angazi bayisho ngani noma sekuya kunalezi zinto ke zesilungu angazi ukwethamana yini ukwenziwa umuntu ofazana uyakwazi ukuqonda ukuthi ayibhuti wa right singayenza lento angazi noma kukhona inkinga akutshela nje kanje asikodwa sidlulanga enganeni ukuthi zingane izingane zami njengoba ngichaza ukuthi angifuni ngoba ekugcineni siphila esikhathini esibi angani noma nibaphathe ngiright yini siyake isikhathi uyakufuna wazi ngathi zingane ngilinde ozaziyo omunye umuntu uyakwazi ukuthatha intambo ngempela ayiphonse intambo uma phezulu ayiphonse phezulu intambo and abantu besifazana ngendlela abanesibindi ngabo ngiyabahlonipha ingako ngizodiloko ngizokuhloniphisa kodwa ngisabi ngakho kodwa ngoba lento into ezobukwa abantu angifuni egcineni omunye umuntu akhale yedwa ngoba angifuni into ezobulala ngoba kunomuntu angazi lento abantu bayenza kanjani njoba ngicula manje bafo benginge nje bengihlupheke ngikhule ekhaya bekukhona one room omude silala la sigeza la sipheka la uyabo le nto le so impilo kwaya iyashintsha ngizwe mina bengihamba like nebhara ibanga angazi ukuthi ngingachaza ngithini ngisuka ngiyothenga esupermarket emaqongo etolo nebhara nempuphu nayo yonke cross ngibheke ekhaya ngiyafika izandla zibhlungu so impilo yokukhula kwami ibinzima zikhona ezinye insizwa noma sisokhule nabo azikhona insizwa mfethu ngikhule nazo umthobisi nje umfoka amaphumula insizwe ngikhule nazo okay sengisho ekhaya ke egcekeni ekhaya yazi khona osisibamade bephambili kumina nokulunga mkhize nozinhle bona abantu engikhule nabo nobhuti ke umuntu engikhule khona washeshe naye wadlula emhlabeni but bakhona nje abantu kade bengaphambili kumina ngikhula nabo kodwa kwase ukuthi abantu besifazane kakhulu ubeyadengeka nje umuntu wesilisa kade indoda hayi bekene nawe ngqo bengize ngihambe ngiyothola kuphi abantu ngaphandle so abantwana bawu3 njengoba bawu3 laba abanye ngeke ukwazi ukuthi uba disclose ngoba yes angifuna ukuchaza ngoba ziningi nezinsizwa esikhathini angikusho ke lokho ingoma yami nje ezophuma kule album engizoyikhipha enye izobe ikhuluma nangako lokuthi mhlawumbe ungenzeka wendla ingane ongane yakho
ngoba ngempela masingathiwa siyabheka ngololwazi siyahlola emhlabeni ngamunye emaningi amahlaza amavela. Yeah. Ngitshela So iqiniso. wena ungama uthi 100% ukuthi lezi ozondla manje ezakho. Ezami kanti cha kuzona. Kodwa sengisho wena ungama wena. Hayi ngami. Yini yenza ukuthi usho njalo? Into enza ukuthi ngisho njalo sifana nami. Nokuthi mina Wathi kunensizwe enye enenswebu yakho ngoba abantu besifazane kuyenzeka ukuthi bathi mangabe beqoma uthola ukuthi itype yabo ithi ayifani. yeah. Mongathi uyalandela ukuthi itype yakhe iyodwa uhlangana nalo uthi banenswebu yabo nje amantokazi ngithola athanda o-yellow bone Yeah. uthola athanda abafana muhlangana nalo kuyi-yellow bone nalo Yeah. kodwa mayengazali ingane manje angeke ugaranti ukuthi yaleli lingaphi i-yellow bone. Yeah. So ishow yakho ingakanani? Isho yami la ngikhule ekhaya mangikhule ekhaya mfowethu angikusho lokho ngumZulu bafowethu ngifuna nje Yeah. nababukeli bazi ngumZulu phaqa Yeah. angipendiwe ngiyayishisa impepho Yeah. yeah futhi ngiyahlaba ekhaya Mm. lokho futhi angisabi ngakukhululeka Yeah. into engizoyenza nje ngize ngife ngeke ngilongishintsha mina Yeah. ngeke ngilongizala kabusha ngazalwa kanye and ngizohamba kanye emhlabeni. Ngeke ke manje kufika umuntu athi sekukhona into ukuthi ke manje shintsha wena akusekho nje cha. Wazalwa kanye, ngazalwa kanye nje ngakhula ngazi ukuthi okay ekhaya kuyagquna kuyaphalaza uma uyinsizwa uyakhula kanjalo kushisa Yeah. impepho la ekhaya nezami izingane ngishisela impepho ingane iyabikwe emsamo. Mm. Mangabe uke wathatha ingane wayishisela impepho yakho indawo izogula. Mm. Yeah. Lezi zakithi kuke le eyami ke leyo ike yagula. Igulisa ukuthi ekhaya isizi. Mm. Uma wakhe asizezweni. Wayesethi hayi ke ngoba azizwani manje nawe awume ngigodle lo. Ingane yayisivela igula yayisibuswa kilethe ekhaya afike yaphila. Kwashisa impepho kwathi wayehlisana ulaka umntwana ukhona uright siyambona. Ihamba ingane iphili right. Uyakholelwa kule nto ukuthi manixabana nomuntu let's say uma wengane yakho nixabana lokho kuyayichaphazela ingane. Yayichaphazela kakhulu. Yayichaphazela futhi uyayilimaza mina ngibone ngami. Ayikho into ebuhlungu njengokukhulisa umzalo yedwa. Mm. Ukhula nembuzi impilo yakho yonke. Ngizocela nje kubantu besifazana bebonke bekhona emhlabeni abake bayiphathe kahle. Mm. Abake bayiphathe kahle ngoba sithola masithi siyabuka azakutshela umuntu ukuthi hayi ngishadile kodwa hayi khuleka inkinga yikho lo yisosho le kude. Mm. Wena qhamuka nje ngilami nakwami ulale naye lo muntu unjani ushadile kwenzeka iphutha mithi uzofona we baba manje ngathi la sathi masilala ngamitha kodwa wazi kathi ingane kuyona yakhe. Mm. Isimo esiphila kusona ngizogqugquzela nje ukuthi abazi phathe kahle ngoba So mangathiwa wena ushawa ngebhomu ulikhulisa ungaboni ubambe late mhlawumbe nganisi na 15 ungenza into engingayenza yodwa ngingaqhubekela phambili nempilo ngibuze ngobani ngamshiya phansi nje uthule phansi. yes ngiqhubeke phambili. Yeah. Yazi thina silinyazwa yini Yeah. sinaka izinto zangemuva amandla endoda waphela. Inkinga busune bond nengane uyithanda uyithakazela uyibiza ngogcwabe la uhamba khona uyakhola ukuthi eyakho Yeah. yonke le ekugcineni bese kuthiwa hayi ngeke umvelase lo ngenye insizwa nje yangapha mhlawumbe eThekwini ujawu lo muntu okayefike nini eThekwini hayi yaseThekwini ingane imvalo akutshele nje futhi avela akusendela message athi ngiyaxolisa ukusho lento kani ngangifuna ukushoda bengisaba kahle ahlingana kuyona yakho. Lalela ke lapho angitshele nezinye wensizwa msana kuba amavalo. Yeah. Msana kuba amagwala namagwala nanikwazi ukumelana nenibhekene nayo kontele elethwe kuwena qobo. Yeah. Njobe ilethwe kuwena yamukele kwinya itshe qhubeke nempilo impilo yaqhubeka ngoba uma ungacabanga ubuyele emumva ungaze wenze izinto ezirong. Iyona lento umuntu uloku ecabanga ungaloku ecabanga kakhulu amukele isimo kusona ngaleso sikhathi mase impilo enjani iphindi yaqhubeka ngoba mangathiwa sinake emumva ngabe mhlambe sengibonele ngazi abantu abangaka ngihambe ngifuna nomuntu owabulala ubaba ngithuba wafa ngesibhamu ngifuna ukuthola isibongo salapho nami ngeke ngivele ngibulala abantu kodwa makuthiwa njengamanje uyathola ukuthi naba abantu abasoleka babulala babo wakho umoya wakho ungaba njani noma ungaqhubeka kodwa uphile ungabinaki. Hayi ngingaqhubeka ngiphile ngingaqhubeka ngiphile ngoba khona into engiyisabayo igazi ezandleni zami. Ngiyangikholela ukuthi umuntu akwenzayo uyokugezela ngesikhathi sakhe. akekho ngeke akhale ba
anginami ngikhalile ubaba wami engekho yeah lo owenze ngikhali ezokhala okunjani okuphindile njoba ke ucula uMaskandi angaze kubona ugqoka uBrentwood yina uthe ngani angeke ngichazeke la afowethu lento ngizoyichaza uthola Nkosi yami bandla eyisona lento sekuza impintshe Nkosi yami sekuhambe kuthi yini ungayazi into ekufanelayo cha phela uBrentwood uyaqonda uBrentwood uthenga usize wakho uhlale bese uthi ucijisa isinqu uyabona angichaze lokho ufane nekhavela uBrentwood anginankinga neFabian uthi ngawufaka ukuthi kumina yeah angizwani nomoya kakhulu mangigqokile nje mfowethu angifuni into ezongilukhuza kakhulu into ezokhululeka ngifuna bese egazini lami angisho kabi so manje uBrentwood uhamba uthi kwathi isikhathi uyothole nje ngoba ngike ngathi ukugqoka impela ayingeza ukuthi ayikhona abo manje mawuhamba bethu umlenze uyalile uyenza ibhuna liyathinta kuyabuya thinta angifuni into ezokwenza ngifuna ukuthi mangigqokile angisho kabi abagqoka barayi manje umoya ushithi ungena la ezansi kwani nomoya njawo udlala kanje ebhlukweni nokuthi yabona ke ngiyakholela ukuthi uBrentwood ufuna owensizwe wena uyona insizwa cha ngisho insizwe ukuthi mhlambe ekubeni into cha nginsizwe impela yeah kodwa engathi ungaba nomzimbano ogcwele yeah ongathi ungaba nomzimbano impela ogcwele nje kahle yeah ube insizwa nje hayi manje ngeke ngathi mangibuka umzimba wami ngabona ukuthi la abona nje bafethu kufuna mina ngazi ningixolele bafethu ngiyacula kodwa ayangive ngiyithanda into efanele mina yeah ngithanda into efanele mina kodwa phela nawe uBrentwood mawugqoke ngendlela eright ukubona oquality mabe ugqokile yeah bancane ngomzimba kodwa bayazama ukuthi uhlale kodwa bayavelela abantu abathungayo bo benciphisa yeah bedonsa lezi zinto lezi manje ubuyeke manje uBrentwood ke manje ubuye manje uBrentwood sithini manje kanti masithi Brentwood yeah subuyile manje uBrentwood ngeke ukwazi uBrentwood ukuba njengaleli bhluke lamphansi yeah akwazi ufuna uhlala uvulekile ufuna uhlala uthe uvulekile manje awuthola uBrentwood nje manje sengathi uskinny jean ngeke angithi ngizama ukucover wena lemlenze yakho ukuthi awuzama ukulinganeka ngoba umoya mongena usuka phansi uyuke njalo mfowethu yonakala kumina yabona manje ngeke ngishuthi ibhluke ngeke ngilizwe ngizolitaqekile phela manje ngeke ngilizwe ngithi ndemali khumuphi uthi hayi wempanali ibhluke lena yini angizwe ingaka lento kumina angisho kamabhinqa bafethu ngizwise kahle wrong ngiyazi ka seniyongidalapha ke cha ngiyakuzwa mfowethu so wena uyacula but awunayo indlela ethize kuthiwa hayi ngifuna ukugqokisa njengeke ngamaskandi uqwa nje ngalendlela ubona ukuthi right mina ezongifanela ayikho nje ukuthi yabona mawuya esitolo musu ukuthi ngibone igcokama ngibona ukhuzana egqoke kanje usuyogijima ke ubheka wonke amamolo ubheka lento ebigqoko bani quality noma ukhuzana noma uba emculweni sinenkinga yabantu abangaphumeleli yazi bavinjwe yini bavinjwe ukuthi mabecula ayizomuza umuntu ungaze ufunga ukuthi igcwami lisha ngo so lento yomculo wena uyithola nini ukuthi ke manje ubona tayini yabo manje ngiyacula ke manje uqale wagida ingoma noma kwenzakaleni awuyilandi ngiqale ngagida ingoma mangigida ingoma ngasekhaya ngiyakhula athi umuntu ayanifike abantu abami nizongisinela now 300 likhona ikesi nebhodlela kwabaphuzayo kushiwo njalo ngale makhaya ngiyacula mfowethu bengicula kakhulu ngineqembu elikhulu sibambisene nezinye insizwa kwakhona ukungaboni ke ngasolinye ngoba yabo lento imali nabantu abasuqala nje usuhlanipha ngase ngiqala ngiyabona phela manje ungeke phela manje imali nibanga nisekhona la engomeni yendawo sekhona engomeni yendawo siyabona cha kwabanga ukuthi ayibonakala ukuthi yenzani mhlawumbe niyaqashwa ngalo 200 ngalo 500 mhlawumbe 700 kushiyana mhlawumbe abantu mhlawumbe indlela ethile mhlawumbe ngo 5000 loyo omdala okuyena omdala uthatha imali ayifaka ebank uyibeka ebank uyoyibeka ke siyosina ngamabhluku amnyama ke nama vest engamhlophe ke kuyoze kuphela iminyaka ashintshe kodwa imali lokhu ingenile nje ebank how sitholani thina lutho ngabona ukuthi cha ke moyikhuluma lento yokusuka umsini kwaliwe kwaxathana impela kwaqalela nganguba nje kwangazana
kakhulu. Ubani ohola leli thimba lo confront manje umphathi umgcini izimali ohola lelo thimba wena noma khona abanye abavela abayikhulumayo lento na bakhona abanye abayikhulumayo abantu nje esinabo manje banembuzo babona mase nenza into kuphela unyaka anihlomuli niyabona ukuthi futhi asindawo la hamba ke mina ngathi ngoba into enempi nokukhuluma ngizwani nayo kakhulu ngavulela eceleni ngathi hayi amashiya akhalwa manje yeah la vele la yo diphiza lele kade ngilishileke yeah bonke labantu babuya beza ngala manje hawuna hayi ngabona ukuthi ngeke lapho ngiyafisa ukuba sendimeni yomculo kaMaskandi nginazi ingoma ngiyazibhalela ngoba mina nginesiphiwo esimbi anginalo ibhuku la ngiqophele khona ukuthi hayi uzoyifica inkunzi ibhala ingoma cha ningicolele nje abaculi anginayo zifika kumina ngomoya ngihamba mase kufanele ucule uvuke ebusukulele ngo12 akudinge imsingadinge ikhulume lento kone emadlibeni ulele uthwasa le cancel angangifakazela ukucula gono kwakho uphathisiwe lento yabona ngicula ingoma ethi kwazi kwamnandi ukuthandana noMahlalela leya ngoma inkulu and mangiyicula iculisa umuntu engathandi uzwa kuthiwa iphinde ecela ukuyicula ivalwe ingoma baqhubeke bacula abantu bengayazi ngifike eThekwini bafike bayicula bengayazi beyizwe kanye isiphiwo yini yenza ukuzana mayingena stage acule iCD ingakadlali athi njuma ngaqhamuka kuvuma istadium sonke lento wayinikwa uyinikiwe nathiwa mhlawumbe umthandazi nawe uthothi umprofeti mhlawumbe nobizo awu uyicabanga lonto ukuthi nje ukuthi nje vele inkenteze uthothi into ofuna uyishubayele le wena uyayithatha uyayicula lento le hayi ngeke lento uyabona ngizoxoxela uyabona nje waya kwenye into eserious ngempela lento iyakuvelela lento ubizo yeah ngizokuchaza nje kanje lento umculo mfowethu ubizo lento yomngoma ubizo yebo seziningi zona kodwa zazi ingekho kuqala eziningi kanje ingoma sekunokudlala ngabantu sekuyibhizinisi khona bangene la emculweni hayi ngoba bezocula bazokwenza ibhizinisi yabo nje mina nginama CD awu3 ama-album agcwele angizele ukuthi ngizobheka ukuhlomula khona umuntu otshela ukuthi hayi mina ngikhipha iCD yodwa buka sengilapha wongamelwa abantu abathile thola ukuthi kufrontwe ngawo ukuthi hayi mina ngusibani bani kodwa umuntu odlayo yini ikhampani khona amavukane mangizwa ngokolimleni la kuMaskandi amavukane bese wakhona ke le gang okhuzani nobani uphela nini kuba yivukane angichaze le ngicacise umuntu omnyama akafuna ukubona yabona nje emculweni mangingaculwa kuyeke uqhudelwana kube ilento yokucula kuthatha umculo mina ngiyafisa ngathi ngaba khona inhlelo nje emhlabeni ezizokhuluma ngomculo sure zikhulume ukuthi kuyini ukucula ngoba sinenkinga yabantu othola ukuthi umuntu kade esebenza enzi security abona imadlana encane abona ukuthi hayi nami ngathi ngiyashaya ashone studio omunye kade egidela ukhuzana uyambona useyacula omunye kade egidela uMasithela usejikele ngale useyacula yena inkinga yayo yonke lento sithatha umculo sawenza ini i-competition sathatha umculo sawenza ini ibusiness umculo uyona ibusiness umculo isiphiwo ujatshuliswa abantu ukuthi bajabule batho omunye uzothi yebo uyisiphiwo kodwa futhi ungaba ibusiness ukuze ukwazi ukwenza uphile wena for example ungakwazi ukuthi uma usaqala kanje usafuna ukungena ebantwini ungacharge but isikhathi isihamba ngoba uyacompose uyarehearse wenzani unabantu ucula nabo unabantu amagidangoma akho ufuna urecord istudio simali bese kufuna ukufaka imali ke ekutheni njoba ufaka imali engaka ufuna ubuye leyo mali so uzothi umunye ibusiness ekugcineni ngoba ekugcineni kosuku uyafuna ibuye le mali yakho uphinde futhi wenze profit unengane nje obusho mawukuthi uya rent indawo ufuna ukurent ufuna ukwenzani so angeke uyithathe njengebusiness angeke ngichaze lento umculo ibusiness kulesikhathi esiphila kusona ngobani na sibulewe emculweni sabacula yabona mawungapheshe America umculo wakhona uyapraiswa like umfundisi yabona nje phesheya nje eAmerica uBeyonce nje noma mhlambe ubani bani nje odumile khona uhlala emzini
kanokusho yini umongameli walelizwe uthathe umculi wambeka thina fanele ngabe sithola imali so ukusho ukuthi wena ngokwakha likhivukana alikho kufanele ukuthi phela ngoba usuku usaqala ke kodwa alikho kwaziwa vele ukuthi umuntu omnyama vele unale ngqondo ukuthi fanele athwale kanzima mawuyocula lapha e-stadium ngeke ube ulanda aba i-crowd so mawulanda igcwama lizolanda i-crowd yilo mehlo phakathi kwakho na bese kuthiwa wena uyivukane cha awulona ivukana phela mangabe kuthiwa khona ivukana shuthi bayiwona nawo ongafikanga uba okusho ukuthi sonke ke uzothi ngangaba yilona ngiselona manje hayi ilento leyo ukuthi umuntu omnyama unale yangqondo yobumnyama uyathanda ukucinezela umuntu omnyama mayithama njengoba ngichaza ukuthi ukuphumelela kwabo labaculi abanye bavindwe yibona laba abale phambili yibona funa bavula izandla basiza abantu abaphansi babakhuphule angithi manje angezwe sifisa nje la emculweni nje Kamaskandi ngizokusho kube khona inhlolo khono ngoba ukuthola kunye kuyiqini uyapla uyamazi Patrick uyaplana uyamazi Patrick baningi mfowethu yabona nje ngivele ngiphelelwa amandla ngoba khona ngisho umbona ukuthi hayi lo nje uyibhorekele uyibhorekele hayi ngoba ecula la imculo Kamaskandi ngiyacula baba mawuzela ukuzodlala suka uyabazi uphungale nje omunye umbhemu la urecordile wayeshaya ikhadi ayo urecordile ukhipha i-album yizona inkinga sinazo lezo yinkinga nezomculo yinkinga ayikho into engenazi inkinga emhlabeni nala ko driver anqena umuntu ukuhamba ayothenga incwadi athathe imoto ayiguquza imoto ayiqede ulimaza igama labantu abanjani lo driver akayini u driver umqhubi mhlawumbe ayiqhuba lento ethi umbhara ngithi wabombhara lento efaka amasondo la shayisa kanjani imoto kukhona ibreak ngubuze ezinye imoto yini awazi ngale awuyifundelanga emhlabeni masingayi ukufuna ukuthi siyifake thina siphila impilo enormal ngoba nje uwena kanje unesiphiwo uNkulunkulu akudalele sona njengoba nje ushutha mfowethu umsebenzi wakho uya phambili uyaphila ngakho into uNkulunkulu ayebeke kuwena noma wawungafunda ube nezitifiketi enganani kodwa wawubona ukuthi yipi into oyithanda uyezwe emzweni yakho mina ngeze ukuthi bangicula uMaskandi ngihleka njalo ngihleka njalo ngihlala ngihappy and ngivinjwa umuntu lathi ayimfana wami uyacula na wonder angihlupheki njengoba ngibona ngangisilendo uyazi ukuncanyana ba uma ngithi ngibona umkhabano ngithi awukahle ngani uNkulunkulu unalo neqiniso yabona manje usungangena ke brand uDie manje usungangena sengangena khaxa manje ngiyothenga ngikhatheli laba ngikuluse kahle ecace manje sekuyisikhathi ke manje ngikuthenga yini umculo uyangikhokhela mina ngikhokhela ukuthi kufanele ngize ngiyobe umcimbini ozoba mhlambe emva kwenyanga ezo3 mina ngiyahamba yabona mangisuka la kufanele ngihambe lama rank ngiyoshiya umsebenzi wami ngoba manje kunabantu abangebeze kuthina ngempela labantu bamakhumi ngebeze ngempela kuthina so njengamanje umculo wakho uyaziphushela uyadistributela wena yes ngiyiphushela ngiqomile so ufaka yasebenza kodwa manje into engiyidinga ngidinga ikhaya ngidinga ikhaya kanjani na ngeke uphile kanje uhlale ethawini ngani uhlala nje eflatini umuntu asempilo yakho iphelele kufanele ube nekhaya nami ke ngeke ngiphile ngokuthi ngilonga ifukuzela mina ngiyayidinga ikhampani ezongiphatha ngibe ngaphansi kwayo sekuyisikhathi hayi ukuthi bengingayidingi all along cha bengibuka awusabi nibazokuqhumisa hayi baba lemhlabeni vele sizodliwa mkhulu nanje ukwamukela uzodliwa ndizoshawa emva kwendlebe ibhadi into ebalekile uthi uphakabe kuphela alela nginawe mhlambe wawuqathwa hayi woza mntanami ukhona u700 ujabula ufa awazi lutho ngemali into enjalo emhlabeni ungazi uyitshela ukuthi uyophumelela ukuthi konke kuyoza kahle kwena kunesikhathi sokuthi wenze isilima nje udleke nje ungatholi ngisho isenti ngibuya khona lapho ngithe ngiqala ukucula ngaficana nenye intombazana ekuthiwa uGlama Kamaskandi sakhuluma nawe le ntombazane ine-CD mayine-CD le ntombazane kufanele phela ukuthi iphusheke i-CD nihlangana kanjani nalethekeni le ntombazana ngikusho nje lokho ngangeshela intombi hayi bangeshela intombi ayishela nje nentombi hayi kungathi kuba kuhle shuthi ngizwane nomfana wakho nomncane ngoba yangifihle mina Nkosi yami ungizondeke mawuthanda kodwa ungeke uzungenzele lutho ngisheleke intombi umfana wakho nangizwane naye umfana wakho abe umuntu ongikhonzile mase athi yena hayi bo wenzani ngithi hayi mina ngineqembu kanje hayi umfana mase fika
ngiyemidlalo enithizeni mangithi ngiyangena khona kukhala intombi yeah hayi umfana afika izeke indaba ukuthi hayi yabona kunzima kakhulu yini athi angaze ngimbone umuntu osinana angaze ngimuntu othanda kanje umuntu ocula kanje hawu hayi bo ayi ngithi mangifike nathi ayingeke kunento ekufuna siyenza sivele siyikhansele leyo uthando asiyikhansele mfethu impilo izoqhubeka nje izosenza kusasa sibe right hey ngitho nayi lento ebengifuna all along hayi asisebenze ngaze ngimuntu lalelaka ngizokusiza ngithathela abafana ngikufundisele bona ukusina basinele umaskandi nami yena vele indlela yakhe isiyacaca manje unalo ukuthi isithi mina nginalo phela kuyabiza ke studio ugogo uyahola 1000 nemali ufuna athenga inkukula yabo ngabona ukuthi ake angalonga ihlupha ngivele ngidedele ikhaya so usho ukuthi uzala uzoba igida ngoma kahle kahle ngizoba igida ngoma yeah uyacabanga mfethu ugida ukwazi ukucula yeah ngithi mina indaba ningangishiyi mina ngifundise kuphela kuthi hayi wena unamandla kakhulu wena kufuna ume phambili impela nje abantu bakubona ngoba ngathi unzima kakhulu ngiyasho ukuthi awunayo imhlolo emadodeni kodwa kahle ngaze ngithi impilo kwesinye isikhathi iphoqa ukuthi wehlele ngezansi sasebenza ngale ntombazana sure sasebenza mfowethu safika nje ukuqala mangicabanga kubhanga wayejwayele ukuba semarket zathi ziyagideza ameza vele zahle kwabantu sabhemba mfowethu abhemba hayi kancane usifundiswa wena kodwa ufundiswa yimena angithi unale yanto ukuthi abantu abangaka obathi umqondo same time uyabaleka ukhohlwa into yaziyo into ongazange ulala uyenza uvalo lulula inhliziyo lapha phezulu manje ngisokwenza njani manje lento yokucula ifana njengokuthi awukwazi ukuthi ufike esikoleni ubusha wophasi uma uya kule class uyathuka baba yeah uyathuka usaba uthisha wakho undangazela amadolo athi ngena athi isibanibane nje uthuke imani kanti hlala kanti uya banaloko nasemculeni nginjalo mawufika uba naloko kwethuka even wazi uyathuka kwaba yilokho sasebenza nentombazane ngikutshela ukuthi mfowethu sayihlupha mina ngathi okay asike sisebenze sagijima sashaya umgaqo senzani kwaya hayibo naku manje uyanikhokhela manje noma akanikhokheli asikhokheleki asikhokheleki kunzima empilo la yazi angifuna ukungani kodwa uyanigibelisa kuphela hayi should i-transport yakhe sithole nje i-company ke nje lapho eyasithola ke yathola uGlama ke yamthatha ke izihamba ngeemoto zangampela nathi manje yeah hayi wasisiza ke impela ngoba kuyadlalwa ngabantu emhlabeni sanominate uMasadi yeah ngendlela enginomqondo kasathi ngathi mina asambele ikole sikhankasa masibuye khambeleni ikole asambele indawo ama-rank sibuya kompangeni I just play ngidlala kwezinye indawo nami engisho ukuthi ke ngangiqala ngigcina ke lapha khona labo blanket laba ngathi baplanga la eceleni yeah ukhala blanket yo kathi ngiyavivinya kungathi ifu yeah umhlophe ngalendlela ongayazi mawuthi into uyazi ukuthi hayi kahle kunezinto ezinje emhlabeni yafudumala bange ngiyabheka ingube engilala ngayo ekhaya hayi usongije ukudla engidla lapho ila ngaqala khona izinto ekuthiwa ama-starter esikoleni ngathi ngifika ngangigcoba ngithi bengidla ama-starter bathi izinto engithi ama-starter yeah khona ngisho uthizo omhlophe ngiqala ngisho ukudla kathi mina kanti impilo nje ngihleli nomuntu akaba ngathi hayi ku-right sawina kuMasadi sabuya naye awadi kwathiwa thina ngesiye kufanele kuhambe ngathi hawu phela uyena oculayo nje cha usingabheja imali yeah ukhuzani maya kuma hard amakhita ngamasuke la eduze obana basuke bekhankasa naye kanti obana basuke bekhankasa naye manje lapha wena niyasaliswa manje la leli company yathi ayithembi kahle ukuthi sisuke umuntu esiqhathwe nasaqhathe no Fifi Cooper bayicula kakhulu ngaleso sikhathi ngathi mina ithemba into yakho Glama wathi wayengene kanye kwakuyina amasatma yes so ungena kanjani Fifi Cooper ngithi uFifi Cooper wenzani hip hop so bekhathwe phela njengabantu besifazana abafikayo best newcomer kwase kuthathwa lo bonakala ukuthi awuzeka bemculo kwathathwa nalo kubonakala ukuthi unesasa kwathi abakhathaniswe manje kubonakala futhi usemncane uGlama ngaso sikhathi usafika endimini kodwa unamandla and uyathanda abantu
unezwi uyacula kahle hayi ithi phela icompany cha ngeke niwine nina ithemba likho bafana anike nisale singaze siqhume ko petrol siqashe imoto kuze iqembu lonke kanti vele ngesibuye nakawona hayi sithema sithule sibuka ku TV kwathi wa best newcomer Glama Kamaskandi sisukuma sisekhaya koso kububu iyasho inhliziyo ngithe ngabe silapha siyayibamba siya sonke stage njengoba uyayibona yes siya sonke stage siyojabula into yethu ngoba ithini beshaya waphela ukuya kweni lapha umsupport noma kuthi uyadliwa futhi ngemsupport kwathi wasisale thina ilanga ipopo lakho ngozo engase kunokwenza nini imali hayi ngathi ayike bathi ekhaya ayike asike silindele imali kwathi wasibhala izinto esizifunayo ngoba sebekudla abantu yabo masebekudla abantu mfethu ubona amaphepha abhalwe kahle kakhulu ayadizwane kahle lamaphepha aneta sabhala sifuna ukuthi sifuna amabheshu sabhala zonke izinto ezifuna izinto esifuna ukuyiqoka kuphi kwenzala namhlanje ngikaze ngithole ngisho u50 rand iaward kodwa sayiwini bathiwa sizoyithola imali mawubuza kuthiwa awusathandi nokusina leyo album ayirecorde la ePMP ngathi mangibuza ukuthi awu manje kanti imali itholakala nini phela kubuhlungu ekhaya ukuthi bakubona uvela ku TV kodwa manje ishebe ekhaya sikho kubuhlungu bafana ngakhona abantu enibabukayo nje enibona bara bangalandelela kahle kubo ekuyabheka yini ku front way ngaye kusetshenziswa ikhono lakhe naye uku-advertise icompany yomunye umuntu ephezulu so usho ukuthi uGlama naye why advertise ngikhuluma nje so yena wahlafuna kodwa noma naye wayasetshenziswa ngisho ukuthi uzodleka la uzodleka so nani yashaya niyasala nje naye uyaqhubeka uyaqhuma and uyabona kunomuntu uyabona nje uma ungibona kanje mina ngiphansi mawukhuluma nami la ungangivimba nje ukhulume nami ngithobile angeke ngiwine million manje uzophakama kunomuntu othobeke ngoba ulinde impumelelo noma ulinde into ethile mase yakukhombisa ukuthi uGlama ngiyakutshela namanje angeke aye ndawo ngitholise angikusho lokho yazini inyembezi kunabantu abangaphumelela empilweni khona esitake khona manje ngifuna uyibambe lembukeli kunabantu abangaphumelela empilweni bavinjwe inyembezi zabantu abadeli impilo zabo ngabo babahethe egcineni uyahlupheka lo muntu inamandla lento ngiyakutshela uvinjwe inyembezi zomuntu owadela umndeni wakhe wadela ubiyena ngaye awucabanga igazi lomuntu etears ugida awuthola nagida 8 since ngisafunda ngaze ngaqeda isikole mina muyixoxa ngathi mhlawumbe 2 years mhlawumbe u8 isigumbuko uqesingaka ngifunda isikole ngaze ngayo already manje usuyadlisa la esikoleni mina ngi-celebrate baba besalibethaze road ithina Maskandi uqala esangena kwi-fan base uqala ndakekho omunye baba azange ngithole 50 cent ngixolise nje bandla mina ukubeka iqiniso kodwa angizange ngithole ngifusheleni ngangazi kahle ukuthi le igig ngigcina nini uxoxa naye hayi asakhuluma phela ngithi mina ngayenda phambi komuntu oyekayo moya wenzala nje mangiyeka kwase kuba khona ushinto oluningi abanye ke base bemuncuka kancane naye ke wayesengayi phambili uvinjwa yini inyembezi ngazizwa so mawuphuma zigcwala amehlo zigcwaliswa yini amehlo ngithi mina vele bengayeli ukugida ngiyoculisana naye ekutheni nami ngihlomule ngibone ukuthi emculweni njani manje uluza intombi waphindwa luza ngabe wawuyoshela wena kwathi wasebenza ngaluza impondo uyabona kufuna ucontact kufuna uyazi ungadlali ngamandla hayi shintula yini ke manje yabo manje usangavela ushini vele uyoqhubeka ushela okungcono vele manje nawe usuyi artist yazi into ebangothi ngeke ngishele yini uyamuntu efaka nengonda kanjalo hawu wempondo awukwazi ukuthi singadla okhumpatha nawe sambe ngophatha shizila mfethu khumbula ngangigqoka ophatha kuthiwa yimbamba isikhathi ba 20 rand badayisa la ngezansi futhi asimo sishizila mfethu ushizile nami iminyaka emingaka wathi mayisele uGlama sathi masimtshela ngithi abafana ngempela kahle kwenzakalani imali itholakala nini ngoba vele mina hlamba unganginami ngoba vele nami nginenge ngoba ngiyacula mangithola amandla ngizoba right labantu engabathatha uthini ngabo
wathi la kugida umuntu osathanda ukugida ongafuni ikhampani nizomtholela abantu abagidayo kanje akusancane wena manje sancengenwe manje awusathi ngikutshela ibambe lembukeli kunomuntu othobekile ngoba ulinda into ethile mase yaphakama so wayithola kodwa wayithola waqede kusho uma ethola amasenti nawathi watholakala amasentana phela ngoba angithi ngiyakutshela ukuthi uzodleka phela ngabe wakhile kubo ngabe sibone double story sibone ukuthi hayi impela kunzima ngitshela ukuthi ngathi ngigida sase busy khona mase busy khona sigida lapha ngagida ngalendlela ukuthi saqopha umlando saqopha umlando lapha ngoba kunepiki ezazinkulu kakhulu lapha zile phezulu zizinde mfowethu ukhona ezinye ke zima laphansi kanjalo istage silaphansi thina sina sile phezulu leni band yethi phansi thina amaqhulu esima la ekhona nesile phezulu epikeni suka le phezulu uzosha ngedidi phansi nikhipha ubhozo la ubhozo la intatheli zabuya zasilandelela ukhuluma nje uGlama ubuya phesheya yeah nasala kodwa lithi uyapi saqediwe ngawo yeah sayithola intathe eyifuna njengoba izogcwala libhaloyi lalela kuthiwa imali engaka nobona sesibuye hayi lapha siwabona sibuya lapha kwase kukhona imicimbi ekuthiwa izohamba abantu abawu4 obale o4 ilabantu angathi benza kahle kakhulu wena uyasala lapho ngikhona phela mina angithi mina ayimina uthisha wena uthisha so wena noba wena wawujwayela ukhetha oba angikhetha nje umuntu umfana ethi pay yeah kubu PO mase kuba umfana wabo phela ngeke asale kwaphela manje sizogedana manje ubawusukhethele le phone i-team ingaki isiyonke mhlambe nibangani saso 12 so kusho ukuthi kusala 8 yeah abathile le uyasala ushwabulela wena khalela mina khona nje abafana nje abayeka bathi hayi siyazibona nathi ukuthi hayi la asamukelekile bakhala inyembezi phela eqhimbini sikhona bakhala so uyirecorda nini ke album yakho yokuqala album yokuqala mangirecorda mfowethu aku 2015 ngirecorda nje ku 2015 mfowethu ngiqala and ngirecorda vele inhliziyo yami ayikho right ngilimele vele manje uyolwa manje ngine enga nje yeah angishaya ngoma nami ngiyinsizwa ngakini usho ntombazaneni hayi ntombazaneni angithi ngiphila sengikhula manje nginodlame unodlame manje nginodlame and ngathi hayi ngeke yonto yami lengiyenza la mawufuna and ngiyeke ingoma zami ezimnandi ngifuna into ezongishingisa nje yeah engathi ngingadinwa nje mangidlala yabo yini ngine enga ngidliwe baba ngidliwe kakhulu mina mfethu ngifuna ukudlala ngawo ngisetshenzisiwe ngegazi lami ngesikhathi sami bengisebenza mina mfethu ngishaya isicapha ngikwazi ukubeka iplate ekhaya ngiyeka lo msebenzi ngiyokwenza umsebenzi okunikeza ngishiya isenti kusasa and mangibuza ngaloko kuthiwa awuncengiwe baba ungenza okubonayo usutshelwa kanje sekuthiwa awume kancane nangu baba efona uqhuma icall baba kuthiwa awungancane umuntu useyilapha phezulu akasakwazi nokukhuluma akasenandlela yokukhuluma usutshela ukuthi uGlama usenegama usedlala ogozini phela useba ne-interview ogozini ahambe nje afika ahlala ogozini akhuluma abuze imibuzo kamnandi ubani ke wena ubani sekutshela ukuthi mina ngiyathandwa mina mawuthanda ukuyeka manje angikuncengile mina so uyirecorda kuphi le album yakho yokuqala uyithatha apha mali obusha isicapha vele ngithi bengishaya isicapha qoqa lamasentshana amasentshana but into engifuna ukunitshela wona abantu abamnyama musana ukukholela ekuthenini imali kuze kube ningi ufuna uyithola izizombulu ikona bevimba imoto lezi zimali umuntu omnyama unenye ibelief errong u5 ubeke yeah vula iqoqo ubeke baba imali kuze ibe ningi iqale ibe encane abelungu banihlula ngako lokho bayibeka incane izibe ningi umuntu omnyama ufuna izizombulu ahamba ayokhomba iowner ayafuna 60000 uyobabulala abantu khululeka baba nje ukhalisa lo muntu umbulela ingane zakhe ehlupheka uzokhala kakhulu uyambona umuntu la kusasa uyiparallel town uhlala emgaqweni nimdabukela uba cha wabulala umuntu engenzela utho kuyena ngenxa yemali angazange azayisebenzela yena
unomuntu ohlana hayi ukuthi wasukela nje iSulumane libekele imali wafika wathatha imali yakhe lathanda lathi inkosi lo muntu uzungibonele yena so ama-album akho mangakawu 3 mathathu manje eyokugcina uyikhiphe nini ngikhiphe 2022 yeah iyiphi eyenze kahle kakhulu kuwona wonke hayi leyo kugcina ngiyakukela iyaqhilaza yeah le mali yase-absa ke ababeyifuna abantu engathi bazoyifuna la kumina manje yeah yabona nje umahlalele uphezu kwabo njengamanje uyiphusha ngempela ile yami engaceli manje ukuthi ngicela abantu bangilalele noma isiyabaphoqa indaba angilento ngiphiwe ya kodwa kusho ukuthi ekuhambisana nokukhula manje ngoba phela yokuqala yesibili mawuthi le yokugcina kusho ukuthi manje lento ngesikhathi lokhu uhamba le ndlela yomculo lokhu uyafuna uyakhula futhi angithi ngichazele eqaleni ngifuna uyibambe le awukwazi ukufika ka first year ububisiqenqa yeah ungabuza ukhuzana ungabuza ubahuphi ungabuza iswasa lekhansela ukuthi kwakunjani efika emculweni obani bapha abaculo osuke washare nabe stage yasebekhulile endimeni yomculo iswasa lekhansela wamelisha ngeke ngadlala nabe stage bahuphe ngeke ngadlala ngoba ngathi ngiqala ukucula ngaqiqashwa la kwaqashwe khona inkunzi ngempela yeah and ngambonga uNkulunkulu kungikhombisa ukuthi lento yami kushuthi kumina ngoba ngathi bangicula ingoma base bethi abantu umfana munekho naqhubeka and into engifuna abantu bayenza abantu abaculayo ungathi mawuyibhinqa noma uphathi ihlangu wazi ukuthi kufanele ngisho into lezi cha ingoma yami engikhiphe kule CD is prophet osankulunkulu ukuthi uthe uNkulunkulu abantu ababongi angiyena umshumayeli futhi angiyena mhlawumbe umuntu ophi kodwa ngiphiwe ukukhuluma nabantu bezwe ngishaya ingoma ethi sibonga ngoba siyaphila isho njalo ingoma sibonga ngiyazi ukwazi ukuthandaza baba ngaloko uthandaza isakhe before ulale inkosi ngibonga ngoba ngiyaphila konke nginako ungumusa wakho ulale nanga ngisathi uvuke ekseni uthi inkosi ngiyabonga namhlanje futhi uphinde wangiphi ithuba uthi uNkulunkulu abantu ababonga buka nje emhlabeni njani uGlama wahlule ngokubonga kumina ngeke azabe ngemali uphi namhlanje umuntu sakhulunywa ngaye cha wahlula igama elilodwa ukubonga bonga xolisa awuletha ubhodlile ngalento uyathi uhlala ephansi umtshela ukuthi mfowethu angishaya kodwa anginoka inamba yakho uselayo kodwa ngizoba nayo kanjani inamba yakho eyani yeah uyayidinga uthi inamba yakho ukuthi uxoxe nayo abanga ngoba sengicula naphela ngiziphandela yeah yazi into ayisho yini esetshela abantu tshaya uGlama uthi wena unomona ukuthi ubufuna ukuthatha umculo wakho wenzo wakho njengoba usocula hayi ngoba uyiculela wena uyala phathe entweni yakhe wena uyalwa wena ufuna kuzwe ngawe uyamuzwa umuntu omnyama sengiyacula njengoba ngangishilo ngathi ngizoqhubeka mase ngithola amandla ngiculele mina abafana ngibashiya ngabashiya ngempela abafana akekho noyedwa owayegida kubone ngigida naye ngoba ngenzela ukuthi angasho ukuthi yakhela ngabanqubeni hawo lo mfana ngiyintombazana nenzani ngoba vele ayikho into engangihlula ngayo yabo wafundiswa mina engazilutho yeah lutho ya lutho bayingazilutho engazi my mistake kufuna ame kanjani akigidi kanjani wazi ufana acule yena wathathwa wafika waculiswa wakhokhelelwa ngaleyo CD uyithola kanjani nenhlanhla engakho kunobaba nje la engicabanga ukuthi ubaba ubusane okwena wamsiza ukade ngicatshwa nje yena ke lo baba wamsiza mfethu indoda le la ikhona nje ngiyacabanga ukuthi uNkulunkulu uyoyibusa ngoba yenzela umuntu inhlanhla lo muntu wenzela abantu ibhadi hayi kinizwa mina silimele mina ngiyolimela nje bafana so abaculi ukuthi usuke wabashare nabo istage igcoka ithwasa lekhansela wabahuphu ba khuzani imfundo ngingazana nabo mfethu kakhulu zonke nje lezi inkonzi mfethu ubani umvuma estage kakhulukazi ku live live hayi ithwasa ngiyaninika wani ngiyawushaya live hayi ngiyaninika hayi ngoba mhlambe ngangizwa abanye bencoma balo umbhemu lo wani wayicula nomtshengiseni hayi ngeke baba entweni yaba ku live bathi nje ku live entweni yaba eyakhe phela yaba naku manje umfana wendidana ubuyile sifana acule yena ngithi ingoma zakhe bathi ubani upotso angani upotso upotso unzima kakhulu ku live uyawushaya into engithanda kupotso ucula ngelizwi lakhe yeah ngqo ingako upotso wadehlula abantu ku live namanje upotso live uyawushaya kodwa hayi lapha kwithwasa ngeke alunga
yaculo lapho iband iphelele la phelele baba lo muntu angifuna ukudlala ngawo unesiphiwo sesimangaliso mabe ngamnakile abantu obona ingoma asuke icula ifika ishaya enhlizweni yakho ngqo khuluma ngomuntu othi mayikhipha ingoma nako umhlaba wonke yini ikiyena lento iphi unesiphiwo lo muntu futhi ngineshoka ukuthi abaculi abaningi bamhlonipha and lento engishoyo iyosho abantu abaningi lo muntu iCD yakhe indlela acula ngayo kwiCD indlela acula ngayo ku live ubani ofambulayo ku live ayi abona manje wemfethu mina angifuni ukungasho ngizongafuna ukubheka into yomuntu ya kodwa manje ngoba ngizongithi nje ngizongihla umuntu uyabhimba bese yasho nje indlela akade ecula ngayo angifuni ukuyigxeka leyo muntu ngifuna ukuthi le yami ngisebenzele mina ngiyafisa ukuthi insizwa zakithi manje e-studio ningafuni ukuthi lapha kufudumezwe amazweni likhiphe nensizwa zakithi izinto zakho likhiphe nje linjengoba njalo so laba usho ukuthi laba abahlulo live ingoba e-studio bafike lipheke izwi la lipheke izwi ubalo phela cha ngeke ngisho ukuthi ubani bazazi abahlulo live makukhona la kuswa kwakusuka ugcekiwe lapha azi ukuthi uyafudumeza ke nase studio meke mewabhimba live nje ayazi ukuthi baba khuleka e-studio uyafudumeza ukuthi ubani kudumile noma awudumile anginendaba na kodwa ngiyakutshela nje ukuthi wahlulo live futhi ayikho lento yakho phela uma uzothi hayi ngashawa yilento iband iband yani ilizwi lakho kufana umuntu wabhimba koluzwi cha ubhimba ilizwi qobo uyabhimba nje straight yabo lento live baba isukuthi ithi insimbi zihamba kanje okusho ukuthi zifuna lambe kanje aqaleke manje abhimbe phela manje angithi studio ubefika lapha ahlebe ngeke ucule la ufuna ngichazele bacula kuculwa la la uyidonse eswini lento mase uyayikhipha abantu bazojabula baba lento wona manje lokuzana indidana uphathi kwalezi imbangi ezimbili uthanda ba noma uvume ba ukhuzana nelokhuzana negcoka lento besibanga even sisakhula hayi bafowethu okade dlala indima kumina mangibuka uthi omunye uyafana phela nokhuzana ngithi hayi ngeke fanele ngifana nokhuzana role model yami uthanda yena besibuko sami impela yamuntu uyena igcwamelisho bawo number 1 mina indaba na laba abantu basazi story sakho abantu igcwamelisho ungalizonda mawuthanda lazi story sakho alinendaba futhi nokuthi uthini wena ukhuzana ungamzonda uzokhuluma kungangi nje bethuko balapha namhlanje thenga imoto entsha sha gcwamela thenga imoto linemali baba yini umqondo lo usebenzisile into engiyibona kubona ukuthi bayihluphile ngomculo wabo kanjani na musu ukuthi mawufika emculweni ufuna ukukopela ukhuzana uthi efika washintsha istyle wafaka istyle sakhe igcwamela telefika asengisho istyle somculo sengisho kodwa kade efika nje uqale mhlawumbe ecula mhlawumbe njengobani njengo nje thathe njengomqhubela ngathi wathi efika waqedela ilini iCD kaMgqumeni wayesengasahlalike lapho ukuthi ngoba kuthiwa ngiqedele lona ke sengohlala lapho ke sengohlala kuMgqumeni baningi nje thothi umuntu uthi mina ngishaya isiginci njoba ngishaya isiginci ke nje awume ngikuzisa uMgqumeni ukuthi cha awuqhamuke so right lento ukuthi umuntu afika azothatha iproject yababwakhe for example umfana wendidana athi usezoqhubeka ku right lokho ku right angithi phela nenkomo vele mayishiwo baba ngezakho ku right and lo mfana akazange afika athi hey ngiyindidane mina cha ufike wacula uyacula ngempela ucula ngempela lo mfana futhi uyabona uma bengamnakile uze kabi buka nje ngithe ngibuka uMgqumeni loka angisho kabi angisho kabi kodwa ube right egida aphume endaweni yokucula ube right egida angimgceki ube right egida ngingimbola phela ithole le ndidana angikhumbuli ukubona ligida yini iliphi ucula uyayinikwa lento baba mina awukwazi nje bafu ukuthi usumdala kangaka khona abanye ke nqwaba babuza mina mangithi umnomzane nje omuzi yeke lento yenzayo baba yeke mnomzane thanda ingane zakho uthatha imali uyibeke ebank ingane zakho uthi mawusihambele emhlabeni zini phela ngithi mayihlangana manje imali yani awungeke uhlele kuphanda ufike ko40 khanda uqala ucula ungangethwa le cancel ubizwa ngengane phela thina sokuthe cha uyingane abantu emculweni ufuna mina ngiyazi ukuthi ngingaphansi kokhuzana kuba uphe ngelevel yomculo
ne-age yenhlanhla iyakuvumela iyangivumela futhi and ngiyabahlonipha baba acaba makuthiwa ngaphansi kodwa umdala ngeminyaka cabanga ke kufanele ngihloniphe uGuzani sengisha ngentshebe engakamazinya amanye aseyaphuma phela manje hlonipha ingane ikubiza ngomfana akudlalwa ke lathi emfana ufuna ukuhamba uyocela emcimbini ngicela ungizame uGuzani ungikhulumele nabo ubaba omdala uyohlonipha ingane kufanele ngabe ikhothamela wena so nje uNkulunkulu ngeke angayenzi iplan ebuncaneni bakho so out of yonke imculo waye wakhetha uMaskandi into engawuthanda ngoMaskandi unesi ukhuluma ngami umZulu ukhuluma ngami umZulu so lento engiyenzayo like isemzweni yami imina mina ngoba ngumZulu so mangishinga kuyacaca umlungu uma ngibuka yabonga ukuthi wayena mangifaka ibheshu manje kufuna kucaca ngizwa kuthiwa igenge yasungula umculo waMaskandi azo umqashiyo Ndlovu kanjalo so wena kule genge endala bonke nophuze chemistry obani wena uthanda ba le genge endala ngoba phela awuqhamukanga manje umculo sekunokhuzana kunegenge endala yawuphemba lo mculo yawulwela uyabona mfowethu insizwa sezindala emculo yabona amakhulunywa ngosho nomuntu ekhaya khuluya ngophuze chemistry abantu bengibukela kubona ngikhula mfowethu bengecula ngedwe ekhaya uze kuza wazi one esidini ngafa ngafela wonga yimi loyo ngigeza baba endishini uma ngingene emthula mpi ngibhimba ngithi akuze kulunga endishini ngiphakathi mawucula ke ungazi ukuthi uyagula yazi lento kufuna abantu bayazi yazi mawubona iphoyisa lihamba lapha uzobona malihamba ngathi shaya endishini litshelile ukuthi mawuhamba uhambi nje engathi uyimpantsula sandishini yabo lisinile funa kube ngathi liyakhala ngisho kungekho lutho yini umsebenzi wakhe umuntu wehiphop ugqoka isikhinde esingaphezulu kwakhe yini hayi ngoba ethanda bona tebhisi iyamvuselela lento le so mayihamba ngathi ikhanda lini hayi ngoba egula uyabo ikiphila kuyena lento iphila kuyena lento iphila kuyena lento baba inda kube elende yakho bayogxeka abanye bathi awukwazi ukuthenga usayi10 omunye athenga lento kodwa yinkinga umuntu athenga usayi10 iquzu kodwa ugqoka unayo bafana bini kodwa kufanele libe lukhulu bayihamba kuthi yabo angithi ngisho yini iqhamuka lento le iqhamuka lento mfethu isuka esisokeni kahle leyanda ukuqhenya nokuzithanda yabona nje ma uyibhungu ekunomuntu okubonza ayilona ke ayi uyahamba nje ngeke uvele udlathuzele nje mawuhamba kahle unsizwa unyathele kahle engathi uyabheka ukuthi kunetshe la kunani mina baze bathi ngiyayitshela kabani angithi uma ungibuka mina nginje angithi mina ngiyagunda ngihamba ngesaluni uthema sikubizwa aqala ukugula ngoba yini kufanele ngifike ngene esaluni ngilale kanje ngigezwe ikhanda lami leli lifakwe imithi ethile sure angithi ngiyayithanda phela uma ungayithanda angithi mawuhamba ubheke phambili kanje ubona phambili kuphela la ngibuka kunabantu abasho konke ngithi ungabe nendaba ukuthi bathini njengoba ngithe mthembe bheka lokho kuphambi kwakho kanje mina ungakhuluma ngamuzi ukhala uthi we singatshelwa yiloyo oyimuphi uma ingane yakho uthana naye manje noma akekho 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 yaxolisa abantu usabani ukuveza lezi ezinye ingane no lalela noma usaba ukuthi obaba bengane laba abanikwe zona angisho ukuthi mhlawumbe nginomuntu onikiwe nje ngoba manje usekufa abantu abathathu angene nokuthatha isibhamulo umntatu ubule yabo siphila esikhathini esibi sekunamadliso mhlawumbe udlisekile vele kwakho kunamathekeni oke wabamba oma bengane yini ungabuyeli oyedwa ayingeke mfowethu yini nanje benginebhada bayingoma mina ngengoma nje ngiyithole engiye ngazi nje kuyikhipha ngive nginebhada baba hayi ngive nginebhada abana ngqondo labantu ngani yini bezali baqoma baqoma ayibaqoma abantu besifazane umuntu wesifazane wathi nje ukumshiya nje inyangane nginsizwa mina yabo mangiya kubantu ethi awukwazi ukulala nami yabo lento inoNkulunkulu phakathi inengelo sethile baba ihamba nami ngeke ngithinte mina mathiwa ngiyocula ngakusasa ngizokuphusha nekabhlungu ngapha ukuthi sicabane thotha umunye uyakwenza uqale wamtshela uyokubamba ke manje kuyokubamba yini manje ngoba sikhulumile nawe usuyajona ngihambe asala phone sibani bani lapha ngimbamba mina nginedlo zele ngimbamba ngangitshela wami nomuntu umuntu wami uyangithethela
nawe insizwa ngiyakutshela ungaloku utshelwa abantu ukuthi umuntu akuthula uNkulunkulu uzoliveza ithuba lokuthi akuvezele iqiniso lonke ngimbambe emall mina ngoba ngibuya ngingashilo njengoba ngihamba nimhlaba wonke lo ngivele ngifike noma ilapho nginima ngifika avela khamisa hayi manje ngizochaza uchazela abantu mina icala lomjola angikuthethi futhi ngeke ngize ngilungise inkinga zakho lo kodwa phela ulingekile ulingekephi yohleze lingeka vele umlingeki igama lakhe kuphela manje ayithi usemncane ayithi semncane ukuthi uzokhula asesikhuluma umuntu ola 23 ola 22 uzokhula angazi lento ingenzeka kanjani njengoba ngimthandile mina umuntu ngifuna ukuchaza umuntu wesifazane njoba kokhokhwa kangaka ke esikhathini esiphila kusona awucabanga ngithothi uthithile kunengoma engikhiphile ngathi abantu besifazane bafuna izinto kuthina ezihlula ngisho abazali babo awukwazi ukungidemand irent umzali wakho imhlulu ukuthi akunikeze ukuthi urent kodwa phela uthi uyamlala awungenzi ikhaya uthi uyamlala ngoba nesibindi awungenzi ikhaya usumenzele konke lokho aqhubeka athola omunye umuntu wesilisa no angithi uzonihlukanisa wena ngoba vele uyaphanda imali ayiningi at least uma wamenza ikhanda wena ucovered so bese thola othanda ukuxaxa ngamasenti loyo kuzomenza ini uzomkhokhela irent o 3000 that depend uthi ihlala bese wakhona uzomswenkisa at least manje u4 ubalansile yabona ayibona inkinga la ikhona senginenkinga ke lapho mina yani ngoba wena awukhwali awukwazi ukukhipha yonke le mali lento abantu besifazane ibambeni la isikhathi esiphila kusona thola umuntu bafo ozomthanda kuthande ibamsane ngokwempilo mina ngeke ngathola umuntu esifazane ngeke ngimgagule manje alright ke lendlela uzingathi ngimnikeza imali angicela uyithathe le mali uhamba wenza incwadi angithatha unazo incwadi ngathi anginazo thatha le mali ufike wenza incwadi hawu ngoba unenkinga na hayi ngizobona uplan mina ngizoya kosisi bami bacele bangisize nomkhwenya nakhe awu hambe ngokwenza incwadi nangampela kashona khona kabuye na maze ngibheka ubuhlakani bakhe uthi kumina ekukhulisekeni kwami kwathi umfana ngingayithathi imali kumfana into yade yakhiwa kuyena ukuthi lesikhathi esiphila wena kusona umnika imali yokwenzana wayenenkinga nemfowethu ephele umsebenzi emsebenzini akade sebenza khona icontract uthi ndiyaphela so lo muntu unezingane ekhaya yena okhona yabo so ngiyacabanga ukuthi lo muntu uma ephila unemphefumulo ephila ngenxa yakhe uphila kanjani ngithanda ngisho nami ngizama ukungenelela ngoba ufuna othandweni sibambisana yeah iqiniso nje umuntu esifazane bafethu uyanikwa imali uyanikezwa imali uyani izochaza lento labantu lo muntu esifazane ngoba mangakhulunywa iqiniso uyakuthatha lo muntu akongamele yeah awucabanga uthola into mahala ini sengisho phaya ayi abadaba awudayisi kodwa khumbula lo muntu ukhulisiwe baba uziphathile yeah yezwa kahle iqiniso lithi wena ndoda kufuna uhambe uyovela ekhaya ngaphambi kokuba ukwazi ukuthola umzimba womuntu esifazane yeah ngoba lento iyigolide baba kahle iyaqhilaza abantu besifazane nisiphatha kahle bafethu futhi njengoba kubanda njengoba ngena ubusika nje kanje ngiyobuzwa ngendaba wena indaba nginomuntu engimthanda ngithi yeah so mona 4 wentombi usho uzozipha zonke hayi ngeke cha phela lo mhlawumbe lo 250 yeah yabo ukuthi ayawuthenga into ozoyidlala noma awenze ikhanda yeah ngaleso sikhathi leso futhi yeah yabo so umtsizwa busekutheni bafethu asisebenzelene emakhaya sure yabona nje ekhaya mina mangase kufone manje ithi impupha ayike kufuna ngenze uplan showcase unentombi engamanje intombi yabona lento yentombi bafethu weba wasuyikekela nje nawo usuzoqamba manga zinga angiwaqamba manga angichaze nje bafethu ukayichaza uyazi umuntu ima ngizoyichaza ngifuna ukuyibeka kahle uyibone bafethu lento yokuqonywa kunensizwa uthola ukuthi mhlawumbe into bezu10 efonini siyajola nje efonini asinankinga asikaze sivakashela nasibona kumnandi nje izinto ezenzakalayo so nje mina mangizomhlambe ngizoba nomuntu esifazane nje mhlambe abaningi manje angikwazi yini kufanele ngibanelisa ngithi umculo kuyangiqhelelanisa nako lokho mina okay uyangivimba ngoba nina kunesikhathi esifanele ngizile umuntu esifazane awucabanga ngithi ngiyamzila kanti kusekufanele ila kufanele ngimnikeze isikhathi sakhe ngoba mangibuye kuzeni kufanele nginike lo oqondile phela manje kusho phela sengiyagula
Angixhunyiwe phela mina. Ngifike ngisebenze kulo, ngisebenze emculweni. Yasina mina ngithi. Yeah. Ngizofika ngiyeke ukuthi ngilala nalo, ngicule mangibuye kucela fanele ngilala nalo, mangibuyela ufuna ngale cha ngeke mkhulu isiqale liyashaya lapha. Yeah. Sengiyancipha ngimile emzimbeni manje. Entombi zami. Bana mfowethu. Yabona bafowethu izinto nje bafowethu bafana mhlambe ziqhubeke nje. Naba mhlambe nababukeli ngiyabagquzela ukuthi batshele nabanye. Into ezimnandi lezi nje sixoxela. Ayenzeki phela lento. Yeah. Sabaculi nje abantu abasazi. Yeah. Mina ngiyinsizwa nje bafowethu. Yeah. Engizokusho ikhula nje. Benqonya bafowethu. Angikusho benqonya. Benqonya. Uzokhuluma nje osopolitiki manje ukhuluma nje osopolitiki. Baleta iqonde. Kumanje ngathi mangifunda ke nami ngafunda ukuthi hey ufunde ngepolitiki usukushayila. Yeah. So ke bafowethu intombi angichaza. Njengoba ungibuka nje. Mhlawumbe ungasho ukuthi lo muntu shosho unentombi. Mangibuka nje. Yeah. Yeah. Because mawucula nje abantu efana azi ukuthi bazoza. Sengitshela wona umuntu ofika emculweni azi ukuthi bazoza. Abaningi abazeli ukuzonzana. Bazobulala lokhu ukaduna nakho. Iqaphele lento le. Lento yobusoka mina intombi zami enginazo. Angishelanga umculo. So njengoba ususho kanjalo kusho ukuthi izidlanzana. Azizwe idlanzana. Ngizizathu ngisichazile. Yeah. Yeah. Izizathu ngisichazile. Zingaki so 5. Azikho 5. Azikwazi kuya ko 5. Zizilapho ziko 3 kanje. Kufanele zibe mbini noma zibe 3. Njengamanje mobuyisa ingqondo zingake ezimbili. Hayi ke njengamanje ezimbili. Okay, ziyazana. Angithi ngeke ngachaza ngathi mina ngiyimina angizwani namanga. Yeah. Isithembu ngasithatha. Asathatha isithempela nje kahle kakhulu. Futhi ngiyasithanda. Omunye kuyothi we inkolelo kaMaskandi leyo cha. Uyabona nje mfowethu mina njengensizwa nje kanje. Kufanele ngijabule. So isibongo sakithi siyakhula. Angikwazi ukuthi umuntu esifazane ngamgqilaza ukuthi abe nengane zo 5 zami ngingedwa. So kufanele bahlukanise. Fanele babhala ngathi mayiba na 2 lo abe na 3 and then it's right so umndeni siyaphila. Wawenza ishow ngicathi kwakuyishow yakho yokuqala. Yeah. Ehholo la Simaqonqo. Yeah, laseMaqonqo. Yeah, yahamba kanjani? Ehamba kahle kakhulu amcimbi. Angithi njengoba wawushutha wabuka. Baculi futhi nginitsheleke nje endimena Maskandi kunomona. Uyekeni umona. Ngoba la basebedlela umona. Insizwe engicula nazo ngakithi. Umculi nje ongenamqondo ngempela mawukwazi ukuthi umcimbi ungo10 ufike ngo1 kuyingakini. Sama lapha ngithi wabona wami umcimbi athi amaciko asuka kude eThekwini asuka ku Richmond asuka kuphi athi asikwazi ukuzovulela amaciko ala umcimbi wabo. Othi ngithi abekho endabanye bafika nekhindi nophaca bazobona ukuthi engabe lento yalo iyahambana. Bathe mabebona kufika amakhumbi baba. Hayibo liyanethi izinto kodwa manje ngiyagcwala abantu babona kwafika isound yangempela. Abantu babheka ucameraman okhona hayi baba. Akuwona la makamera lawa aphathwa ngezandla. Uye lo mbhemu wayishoot. Babona ukuthi ayiqalile manje lento le inamandla. Into yakithande baba cabanga kwalo mcimbi angisizwanga ngixolisa ukusho lokho. Angisizwanga. And umuntu oze wafaka isandla kulento yami umbhemu lapha engicabanga ukuthi uyikhansela lapha ngasekhaya. Engathi makufika abaculi abafana njengoba huphi. Wayesengibizele kubona wathi mfana umncane kangaka singakwexhasanga. Nami ngisanda ngena esikhundleni angikabi nawo amandla. Wayesanda kuqokwa nje impela ekubeni ikhansela. Ubani owamcela usizwa ngakusiza? Hey. Mfowethu indawo esikhulele kuyona. Abantu bakhona banayo support kakhulu. Angikusho bakhona into owaba approach. Yes, sike sahamba. Sihamba nesinqenqe. Hayi baba bazokuthembisa. Ngoba abanye babo uthi mawufika athi umuntu khona ingeke mina ngizotholana. Unomuntu ofuna ukusiza umuntu ngoba ezohlomula naye. Esikhathini esiphila kusona ubona siqindezeke. Uthi umuntu unamakhumba awu20 uhlula ukunikeza mina ikhumba ngifaka upetrol mangiye emcimbini. Kodwa unemali ahleli nayo eyimiliyoni kodwa uhlula ukusiza umuntu
into engikholwa kuyona ukuthi sabantu abamnyama ubona singaphumeleli nje kakhulu ilento yomona nokuthi asifuni ukusizana labantu bokufika basilimaza ngento eyodwa abanqeni ugrana isitolo be4 wena ngitshele manje masingathenga amakhumbi nawe siwathenge siwasayine ngathi sobabili uzongihlaba ngenhlavu wena wenzele ukuthola lamakhumbi awu4 extra aba wami kuba wakho wonke asithandani thina ndle emnyama anibambaneni nibone usingeni nilwe ukuthi siye phambili sihlomule thina nemndeni yethu umuntu omnyama uthanda nje ukuba nemali yena yedwa so usunayo imbangi la emculweni umuntu engazwani naye othi nje noma uthi ungena e-studio ufisa ukuthi wenze ingoma eqondene naye lento nethini nibiza ngani ukutalapha hayi ngeke akekho phela lento ngidisebenzela abantu abathile yeah okhuzani njengoba nje mhlambe beyenza imnandi le yanto yeah imnandi kodwa manje imnandi kubanikazi bayo ngizokutshela nje kunabantu nje abaphaphayo ngizokusho nje phapha uqina nje nokufuna ukubuka ufuna ukunaka awukwazi ukuthi ufike emculweni nje uqala ukucula usugibela phezulu kwakhuzandi umuntu ofanele ngabe uyamhlonipha uthi bhuti omdala yeah angithi njengoba mina mhlambe ngifisa ukushutha kufanele ngize kuwena ngizothi bhuti omdala ngiyafisa ukushutha ilapho la ungasungisize khona kufanele siye kulabaculi laba ogcwamelisha sicela usizo hayi ukuthi sibadelele athi umuntu awugcwamelisha akuve kuyitshela engabuza ubona ukuthi yini ukuthi urongi unemali lo muntu uculile kakhulu usebenzele leli gama lakhe ngizoba ngisho ukuthi kunabantu kufuna sibahloniphe singabadeleli ebapha umuphi umculo ofisa ukuthi ucule naye usethe ukuba phezulu ngiyafisa nje ukuthi ngenze ingoma nethwasa lekhansela ngenze ingoma nokhuzani ngenze ingoma negcwamelisha ayikho yenze nobahu ikhona ngenze nobahu and ileyo nto etshele mina ukuthi sengisezingeni wathi mayifika ubahuphe kumina wafike wathi lo mfana manje ngamnakile njengoba ngithi emculweni sikhona isiprophet wathi lo mfana manje ngamnakile uyakude ngibona la obaba abadala ngibona amakhehla njengoba wawubona ubaba engifisa ukumbonga ubaba uNdela Ntlangazi ubaba omdala ohlonishwa ngisho emsakazweni emkhulu and onezinto azenzile emphakathini lo yamuntu beletha belungu baphesheya bezofunda izulu bezofunda ngesintu bezofunda ngokudla kwabantu abamnyama kodwa wakwazi ukusukela ingane ehloniphi athatha imoto yakhe athatha upetrol wakhe ezemcimbini amazohlala phansi endiwangibiza wathi mfana wami ukhule windoda ngibonge umamzulu wentombi ngasekhaya owangeseka wathi mntanami sisoma nawe nominini kokwenzayo sikhona mama omdala ohloniphekile ohlola intombi owenza into esizweni right so namhlanje ngila ngikhona hayi ngemali yibusise engangiyithola kubantu kuthiwa ngiyafisa abantu abasha bangazi ukuthi kuzubhala ingoma afuna ubhema insango udoti nje lo udoti ngeke ngincethezele udoti lo azasho umuntu uthi babona usushuka ke shakakhulu isiginci shidi nje leyo madoda babe ndlala iginci nidlala nensango shidi lo ingenaphi intuthu esiginci nesandla ingenaphi intuthu phela ithi la uyabo uyahlakazeka la ihlakazekaphi thola ukuthi wayengezeshaya iginci usemncane ke abantu usedliwe ilensango yeah asikidakamizo esenza abanye bangena sebedakiwe stage bathi hayi impela iyashayeka ingoma ubulima no umuntu omnyama bafethu angazi unjani yazi umuntu omnyama akanqene ukuthi kuthiwa iwunga ineretex athi ngifuna ukubona umnyama so nje lento yendle emnyama bafethu ilinyazwe emumva yabo ilinyazwe emumva angaqedwa kanjani ama drugs mucabanga hayi yazi siyeke insango wavele bathi ayilegalayo basho njalo namanye ama rasta abuye bathi yaphilisa hayi nokuthi insango ibuye phela into etshalwa phansi ubona siyaboshwa siboshela ukuthi iqhamuke nomuntu omnyama yeah ukuthi i-wrong yeah qilazwa wena imuphi ugwayi ongatshalwa phansi bafuna ukuyitax umthetho wakho ngithi phela bayifaka manje bathatha ugwayi wabawufaka bathi icoke yeah agoqwa kahle wafaka into engathi ingathi ifuna ukucwebezela ngoba iqhamuke nobani nomuntu omhlophe yeah thiwa injani isemthethweni awukwazi ukufaka into emthethweni uqeda ubhala uthi danger it can cause cancer it can kill you uthi semthethweni into ebulala mina
umbulalazo uthi usemthethweni ngoba ufike nobani nomuntu omhlophe phela thina abantu abamnyama thina siqhidazwe ezweni lethu ufuna sikhulume lokho insangu ngoba itshalwe yimina ngabona ukuthi lento le ingasibhenya hayi ke uboshwa iminyaka ejele boshwe into efike nawe lento kodwa iyadayisa iyabhenywa futhi abantu bayayithanda lento iyalapha kwezinye zezifo ethile ngoba isitshalo makuhlolwa ngabazi ukuhlola iyakwazi ukusiza into nemini kuleka baba uzoboshwa angithi umnyama mawuthatha insangu uyise ejele uyoyenzana angithi ngizobanjwa nensangu binisa kale nsangu uyoyenzana angithi wena uyoyithatha ngale uphinde uyidayisa vele ngoba insangu ngeke uzuyibophe ejele ngeke uzuyishise futhi ngoba akekho sakwabona la kushiswa khona insangu njengokuboshwa nangaka manje ungathi uphushe nethekeni uyithole mhlawumbe endaweni ngabe indawo zobumnani ngabe indawo zani uthi ifike lapha ithi hayi wayile ntunja wayi rape ungathini ngeke ngithuke futhi mangabona mhlawumbe umuntu engangithandana naye cha bengeke ngisole mangabe kuthola ukuthi khona umuntu esifazane engangithandana naye obuye kumina wathi ufuna mhlawumbe siqhubeke and then masilala athi hayi ngimdlenguleli wayebantu ababizwa ngama-ex aniyeke ukuthi niyochantela kumuntu ongasathandani naye ungilandelela kanjani mangasathandani nawe ungilandelela yazi omunye uthola ukuthi ufuna ukuthi ukhuzana useyambona ukuthi usephumelele useyothi loyo akayondla ingane yinja ukuthi hayi ngoba ukuthi une stress manje umuntu masuhlukane naye miyeke khohlwa ngaye ukuthi ingane akayondla icala liyakugojela mhlawumbe uthi kuthiwa rapeile ugcine ngampela kuba nento ayenza ukuthi ugcine uboshwe after 10 years or 15 bese yaxolisa athi ngenza iphutha ungenze njani uphuma la mangiphuma ejele futhi ngithatha impilo yami ngiqhubekela phambili ngizahamba phezulu kwamagama ami okudlulile asikiyekeni kudlule bafowethu silimele vele empilo nesilimele uyabona nje wena mfowethu njengoba wena nje kanje unamanxebo nawo sure and nginabantu abangazile kwena ngoba bezokusiza beze nepikile bazofaka lapho kukhona izilonda khona abafuna indawo efine cha beze esilondeni baba buka nje mntwana ngithi ngenza umcimbi ngatshela amacike endawo ngesikhathi ngahleleka mangiwatshela ngesikhathi afika ngesinye isikhathi sawo kukhona insizwa nje la ekade ishaya isigincila kumina ngikhumbula ohamba naye mayishaya isiginci kumina ngiyayitshela ngomcimbi wami naye isiya isinengoma nazo zayo icula ezu4 yakade i10% mayicula ifika emculweni emcimbini wami isiyafika ithi hayi ngeke ngifike late la manje ngiyongena emsebenzini ela nje ngifake ngiyaphuthuma nangampela ngikwenze lokho ufike late lo muntu angesiqala wahlehla amaciko amanyaza angakwazi ukudlala ngenxa yesikhanqi nothi ukuthi ugesi wawungeke engazi ukuthi izathu saloko yini kwakuthi ngumuntu ohlelekileke so makwenzeka njalo angaye emsebenzini uyabonakala uhamba nequlu labantu kade lize kuwona umcimbi lo mayihamba nalo leli qulu usekhuluma igama lokuthi bekuvele ngeke kulungele utho kuloya mcimbi uyamuza umuntu emuphi yena lo mfana lo beshaya isiginci kumina usethi vele lo mcimbi bengiwubonile mina ukuthi ngeke uzohambe kahle lo muntu ngizwane naye sisuka sikhula sihlupheka kanzima sifuna wangiphokha kakhulu so uma wakho usashona baba kusashona so usukhulisa ugogo wakho ke manje ugogo nje wena okhona njengamanje and engimbongayo mfowethu kakhulu engifisa uNkulunkulu amgcine nje mfowethu azakhumuke yonke amazinyo omngcono labafana abarape ogogo uthini ngapha uyabona labo ke cha mfowethu angeke ngichazele bafowethu shelane zikhona intombi amatshitsha khona nje ivideo akade ivela yenzo ayanda Msweli omunye wayerape ugogo okhubazekile wafika ebusuku nje indawo amrape okokuqala lo muntu ukhubazekile okwesibili ugogo wamtshela futhi ukuthi akenze yonke into yenziwa abantu abanye ayizwe impela leyo nje ngayilalela ukhozi ngoba ngijwayele ukuthi ngilalela ukhozi ngayizwe ngase ngiphatheka kabuhlungu mfowethu ngoba ekugcineni njengoba ngiyayisho lento namanje noma ungakwazi ukukhuleka bonga ukuphila emhlabeni ubonga uNkulunkulu ukuvikelele kuzona zonke izinto ezikhona kunemoya kulomhlaba esiphila kuwona bonga ukuphila ngoba lento iyangena ngeke umuntu oright kahle ekhanda bafowethu oyena ongumfana ophelele enze leyana ngeke ukuma sense mhlawumbe kodwa lento iqala ngokuthi lokhushela abantu abadala nawo njani bashela nje abantu abadala
imake ngathi ufuna ngishaye kancane njalo washela wathi xaxa ayileyo mfowethu inzima cha ngeke mfowethu abantu abadala nogogo kuhlukene ngcono la mhlawumbe una 45 ya hayi kuyezwa kanti yabona mase kushwabela inyama yabona mase kushwabela inyama ngoba phela uthando ngeke silibeke eminyakeni uyabona mase kushwabela inyama umuntu yela ko 80 kuthini nje kuwena ndoba uyibhungu nje ngiyibhungu kuvuka iphi imizwa hayi kodwa abantu ngisho ukuthi kusho bayagula khona angeke ngithi kunokuphazamiseka okukhona and mfowethu engifisa ukuthi ngikudlulise la ngiyafisa loluhle loluqhubeka and eqhubekeni kwalo mfethu ngiyafisa ningaphela amandla njengoba niliqalile kuzokwenzeka into enje nayo kunabantu enisazobabiza bangezi yazi ngobani bafuna ukubona ukuthi wena uzoyapha empilweni uthi uzama ukwenzani nami emcimbini nami nabantu engababiza bangeza bayifikela ngesikhathi sabo babefuna ukubona ukuthi njengalabo bafana bangasekhaya abantu bazama ukucula nabo obala wonke nje lamaqembu akhona ibaningi kakhulu manje abantu abacula lapha ngasekhaya so nje bafika ngesikhathi sabo beyabala indawo beyabala baqala bafika nje oqala bezo-check ukubona ukuthi sifuna ukubona ukuthi lo uyaphi nempilo lento athi uyayenza iyenza kula ma-artist athe ukuduma imapha angafika ngowawabizile alikho afika wonke and ngiyawabonga mfethu kakhulu ngoba ekugcineni angilutho ngaphandle kwabanye abantu umuntu so ubudlelwane kuMaskandi ubona kubalekile ukuthi nizwane kubaleke kakhulu asikhulumeni bafuna nje kanje awabe khona ama shows anje sikhulumeni ngoba kunomuntu engiyi role model yakhe ongangazi mina ongibona lapha kuphela ufuna ngazi ukuthi ngike ngahlupheka ngangibona sengiphuza la hayi mhlawumbe ukuthi ngoba yini sekuvuma isimo amandla semvumo ukuthi ufunde isikole kulula uphuze lezi usathupheka kulula uphuze lezi ungamgceki igcoma ningagceki bafethu imali siyamvuma wempilo yamuntu uma mbona ephuza isiphuzo mhlambe sa 500 nawe uyeza lapho uyakhokhelelwa lokho impilo ayiphilayo isikuleso stage hayi abanye ufica befake ke bezama ukuzenza into ungazenza into ngoyena noma masingaqhuma nje siye lapha endabeni yokuthi khona umuntu osifazana wakutahula wenzani lo muntu osifazana ngamshada njengamanje usathana naye ngishada into eyodwa kuyena ufuna nazi insizwa ashada ubuhle ingqondo umuntu osifazana esidinga esuke siyidinga kuwena inhlonipho nala ngezansi la ezansi kunyani fanele kube right kodwa umunye uzothi imizimba abantu esifazana ayifani hayi ayifani ilele kuyiphatheni mawuziphathe madlapha khululeka baba zonke izinto ziyofika zize ukuthi ayikade wawubona Rasikhuma phela iqiniso bafethu. Mina njengoba ngitshela ukuthi mina ngime ngeqiniso. Usuke wahlangana nabo before abantu ozwa ukuthi hayi sengahlangana. Awukwazi umuntu osifazana ubala abantu abadlula ku5 abazi umzimba wakho nje. Ngoba phela lento iyokuba nqunu ufuna si understand ijulile. Lento ye-private part ijulile. Namajita yakwenza lo ngithi sebephila njalo bathi namajita abakhumulisa nje babe ngaphezulu kwa10. Ufuna phela ubuye ukhumbule into eyodwa. Uyamitha nilo. Umzimba wakho unjani? Strong umuntu wesilisa ungeza ku 50-50 ayikho leyo nto. Mina bengisebenza kuthiwa aziye epiki naye abayi beza nje nepeti bayasusa lokho kodwa ngiyenzelela kodwa sisebenza nabo so umholo wodwa igama nje kodwa kuthiwa cela abantu ngoba abantu besifazana abakwazi so kufuna sikhumele iqiniso linje ngoba linjalo umuntu efana umzimba wakhe uthambile even umthinta uyamuzwa ukuthi umnandi uyashisa uyabo uyashisa mawungene ngube nje kade ngene la ikhona uzozo iyagqilaza ushisa empedeni uthi hayibo kuba siweni la nelenda Ngiyala le ndodo islender phela mhlawumbe usengachaza hayi mhlawumbe ilenda nginankinga nayo nazo ziyashisa nalo uthandile nazo ziyashisa indlela yazo ayakufana yazo mhlawumbe akufana ziyashisa nazo kodwa umfazana nje wonke uyashisa wonke nje esinjani
kuya ngokuma yeah uthi ukuthi wakhiwe kanjani yeah vele phela ukushisa komuntu ongathi uthanda ukuba nomzimba nomuntu osilena ngeke kulingane yeah kunjalo impilo ayakaza ngagcwala mfethu ayigqilaze le ingoma nje ngizoyikhipha nje manje ithi wonke umuntu akabe nesitifuza sakhe yeah hayi bafethu mina angifuna ungasho yeah hayi mina ingeke uthanda lapha mabegcwele engathi ungagcwala noma ungasile usilenda kodwa engathi ungagcwala yeah ngoba uthando phela into efika kuwena hayi ukuthi into obuka ngehlo ngoba mangizobuka ngehlo ukukhala lokho yeah ngoba ngeke ngize ngiphuphe ukuthi ngizohlangana nobani ngoshada nobani ukuzwana nje kwamagazi nenhliziyo ngaphakathi esho ukuthi lo muntu uyamthanda kodwa moya oshela usheli othe ukuthi ilento ile ngisho nje ngiyegazi netype yeah ihamba kumina isemzweni yami mina ngizizwa kanjani ngomuntu esifazana onjani yeah hayi kunjalo mfowethu funa sikhuluma iqiniso wonke umuntu unomuntu akambonayo ukuthi lo ungifanele ukuthi ngithanda naye kunjalo engathi mina angathi ngathi imali yase absa ngathi ngathi ukugqilaza yeah so uplan ukushada nini ukushada uyabona nje mfowethu ukushada akukabi semqondweni wami kwamanje yeah ngenxa ukuthi bengisafisa ukufocusa kulento omculo wami ngoba ngibonela ukuthi mangithanda umuntu esifazana kakhulu ngiyalimala omunye uzothi mhlawumbe lo muntu angakwazi ukuqoqa emsebenzini wakho webusiness ukwazi mhlawumbe ukuthi akumanage imali nani ngoba kwamanje usayimele yeah athi mhlawumbe angakusiza yini ungamthatha umsondeze umbeke la ngimthathe lo muntu yeah ngingamthatha lo muntu ongafika mina kanjalo athi ndoda ngifuna sisebenze so kulaba osuka jola nabakekho seke wafika wakhombisa ukuba ne-interest ukuthi nisebenze nephambili ku-business yakho besides lo wathi ayithatha imali wenzela isenze akekho umculo kuwena basawubona ungathi uyadlala abona ngathi ngiyadlala yabona emculweni ke into noyenza kuzothi khona umuntu ozothi hayi sibani lento iyabhediyeke ubani wakholelwa kuwena kuqala ekhaya ukuthi hayi lento ikhona lento music noma ngoba phela yabona nje nami mangikhuluma iqiniso hlala kushiye kuthiwa hayi ufuna uthola umsebenzi oqondile bese uyacupha njengala ubamba ngoba abayiboni lento ngazi ukuthi ingakuphilisa ungondla ingane ungakho umuzi uthenga imoto ube nonkosikazi babona sengathi lento umdlalwana so kini bebeyibuka kanjani hayi lento beyibuka ekhaya abazange bayibuke njengento serious umuntu engisho ukuthi wayibuka njengento ebalekile ilo engizalwa nayo ukuthi yena bengigqugquzela njalo ukuthi mntakama zimisele enze ukuthi ungaphela amandla uyena umuntu empilweni yami engazi ukuthi lo yangiwa naye ngifuna futhi mangathiwa unenkinga manje ngingakwazi ukufa ngifela yena mangaqhamuka umuntu lathi uphethe isibhamu ngathi dubula mina kuqala ngaphambi kokuthinte umndeni wami ugogo wami mfowethu ngithi uNkulunkulu la ekhona zami maba amandla ngithi la ekhona azamgcina uNkulunkulu ngoba lo muntu ongithwalile mfowethu ngizelwe mangitshela uma uyena wayehlala nami uma esebenza ngikhulile ngiyindoda namhlanje mangigula mina uyena ongithintayo utefeke ngitefe bandla gogo wami bandla uyabona uyabaza abantu abadala yotatazela bandla akasakwazi nokuhamba kodwa manje uyambona ukuthi ukwenza kwakho usafisa gogo wami kade asambe siye engadini uyohlala engadini usenali yanto ukuthi yena ubekhona ukuthi fana sebenze kuyakholwa ukuthi thina ndle emnyama uJoji wena uyasebenza yena uhleli thina ndle emnyama ngiyafisa abafethu sibuyele kulento ukuthi asisebenzeni umhlaba ukhona ngithi wethu asiwusebenzele so kahle kahle kusho ukuthi nje wasikhula sabantu abasho uyamdinga umuntu osemdala esayidini lakho ukuthola ulwazi nalezo ziyalo nyazi siyamdinga umuntu ozongiseka ukuthi ayindoda engathi uyaqhuzuka esandleni ngeke siwabalekela ugogo wakho ngaphela kuduma ukuthi hayi ingane yagogo la yishawa hayi lo hambo sifakulu ubencinza lo wami ubenenzipha ngathi inzipho zakho ezayisakwazi ukunqumela zomile manje semdala ubethi mekubambile baba la endlebeni usale kuvela inyawo emhlophe uthi mawugeza kuncinze ugeze uhlangothi olungala amanzi ungafuni awele ngalo ugeze kanje bethi mekushayile ngesiswebhu baba cha ushayile akuchaza kutshela ukuthi mawuthi ufuna ukula ungitshela ngisarende ngoba yini ilo muntu owenza mina ngiphile emhlabeni ngoba yindaba nje namhlanje ilizwe linje asishawa ngisho iBhayibheli liyasho lento yokushaya kwenza ukuthi kuthi eqhwe bamehlo mina ekabe ngifuna njalo ngo6 ngibe sengingaphakathi mangifike ngalo sekuqhuma isibhaqa so lento ingikhulisile kusazi ukuthi okay kunezinto empilweni engizofela nazo enzima
ekuzofuna ngizamukele mase ngiqhubekela phambili. Ayike labafana abakhule manje awubandla. Wangayiphatha nje imali esikoleni akayi. Khona into efaka ingane nerong. Wazi ukuthi konke kuza kalula. Utshela ingane ukuthi kuhlale kunemali nje ebhayizana. Izothi mayikhula ingane ke ngenzeka ingane ivele ibambe inkunzi. Angithi awusekho wena ayisakwazi ukwamukela ukuthi ayisakwazi ukuthola imali njalo. Siyahamba kuyothatha imali yemoto ifuna imali. Ngoba yazi ikhule yazi ukuthi yonke into ila. Mathiwa nje obukhula nje umsakhuluma ngengane umfana wakho usemdala mina wami usayaqala uba yi-teenager manje uthi uyazwa kuthiwa hayi ukukhuthuza umuntu ifoni nangu seyaboshwa ungenze njani Amfaka isibhaxu mina maye esala phakathi ngesikhathi kufuneka amabhelu ngayo yomkhiphi ingane yami ngeke ngilahle to keep him murder hayi kwalapho ngeke ngilahle uyamlanda ufakazi ngeke ngilahle kuyofanele ngimeseke ngoba ngisazi isizathu yesebulela umuntu phela ukubulala umuntu khona umuntu obulala umuntu ngesizathu yonke into nesizathu hayi kuthiwa nje wayemkhuthuza kwakuthi umuntu uyagoloza agcina emgwaza kwabona lapho konke akwenzile kunesizathu ngoba kunabanye abantu ababulala abantu ngenxa ukuthi bazondwa ngobaba wabo mhlambe mina izathu angizange nginikeze uthando ubulaneni engane zakho ayinika uthando ingane zami ngaba zikhuliswe imithi isikhathi esiningi ngibelethe emhlanje baze bangihleke thawo asekhaya baze bangihleke ngiyishuzela izilala mina ngiyakwazi ukuhlusha ingane ngiyakwazi ukushintsha ipampers bo baba nakani ingane ngoba egcine lento oqhele ingane nje mina ngiyigeze ingane uyozuyibona ingane esindala uyahamba uzothanda ukutohoza imali ayikho ngale kokutohoza ingane inika isikhathi ngishintsha ipampers zelwe mina yami manje ngeke ungitsheleke ukuthi uthi njengoba unengane intombazane mangathiwa kuba khona umuntu oyithinta mbiyona ungenza hayi mangabe khona injele kufanele ngene uzompawa yini manje jela hayi ngoba mangabe ngiyombona hayi ungafuni ukuthi aboshwe noma ungafuni ukudila naye hayi ngadila naye mhlambe kuze kube mhlawumbe mangihlule ukudila naye uyaboshwa kodwa nje umuntu othinta umndeni wami ingane yami hayi baba ngenzeka noma ufuna nje sikwazi lokho ngalapho hayi cha ngathi isigadla avela sendoda engaka noma ngathi mhlawumbe uphakamise insimu uyibhanqela phezulu mangibona ukuthi cha impela yangihle yokulandelela ngeke ngakuzuma njengombese ngingithume nje ngoba phela ke ngizolo kanjani nawe othinta umndeni wami hayi ngeke babakhulule ngeke uthi into umndeni wami ngoba manje ngizozibuza into mawufuna mina woza kumina lento okuhlukunyezwa nje kwemndeni ethi bafethu insizwa anuwona amadoda awukwazi ukuya kubantu besifazana uyobagwaza uyobadlwengula asiwona nje abantu asibulala igama lamadoda ubona kunje emhlabeni ezweni kubulawana kanje ila madoda angawona amadoda uyindoda uzokhipha isibhamu impela udubula umuntu esifazane usibiza ngendoda uzimpela uyaqhosha athi umuntu ungifebelile ngamfundisa awuyona indoda ngamfundisa ngamenzela yonke into engiyitshela ngehistory ilento yehistory manje ngitheni kuwena kanjani phela ihistory yewodwa manje engishayekile ubheke inqeni nona kanti bafethu asiphilana impilo life goes on iyaqhubeka impilo mayikufebelile miyeke baba amandla endoda waphela ungamxolela amasentroweli cha ngeke ngikwazi ukuxolela into enjalo ngiyashiya cala lomjolo nje bafethu ungalinga ukuthi uzikhohlise noma senishadile athi wangiqabula kuphela hayi cala lomjolo nje ayikhohle ngeke ngixole angazi komunye mina khohle yebo lo mjolo ngiyavuma kodwa kwaba hayi noma thiwa mhlambe akuzange qala mkwaqathula nakuphela mina elo mjolo angithethi ngikushiya ngiqede ngingakutsheli ngilo ngithi hayi si right si right hawu phela phela emshadweni ngeke ukwazi umshiya kanjalo emshadweni ubani amandla indoda awapheli shiya phansi ngashintsha ngisho umsebenzi kashiya nawo lo muzi akasale nawo ngiphela siyaboshwa manje samadoda kodwa sitshelwa ngemizi yethu ngiyawuza umuntu ola kumaskandi indaba yesikole asihambanga nayo kakhulu ugcine phe esikoleni yini ekwenze wagcina lapho esikoleni mfowethu ngigcine ka10 into engibange ngagcina lapho wawuqeda noma wawubamba waphela waphuma kanzima akunzima ngalesa sikhathi angiphela kwalapho ngizimba ngigijimisa uyena untombazane lo sihamba sibuya kogoli sihamba lokuthi uqedele necareer ngiphazamise into eningi ayifuna umconfront again ngithi ngilungisa into ethile kanti hayi ngiyazibulala ngizilimaza mina awucabange ngomsombuluko esikoleni mina ngangijwayele ukungayi ngibuye ngo2 sibuye egoli othisha sebeyazi manje
sebeyazi njengoba kwakushawa nje uyazi bengashawa uhlonishwa ikhono lami kuyabona ngathi lento iyaphambili ha please vela ku TV manje nje abafana bakurude mangifika esikoleni ngenza isilima mina ngithole ngisho u50 nje wamaphosha so lapho silimele yeah hayi ngiyawuza lento ikulimazini limaze kakhulu yeah so wasuphela lapha kuthendile ayikaze ngiphela nokuthi ke isimo sasekhaya sasingekho right langichazile yeah namhlanje sengiyakwazi ukukhomba ekhaya ngenxa ukuthi ngabane but omunye uzothi isikole imfundo ayikhulelwa why ungasaqhubeka kangaka emva uba uzoqhubeka nokufunda njengamanje ngizofunda kunento engifuna ukuyifuna kodwa ngeke ngisho kodwa mina ukucula kwami angiphelele la yeah kumaskandi qala kwami ucula ngicula igospel yeah umuphi umculo omthanda wegospel bengicula lo mculo lo ilona lelithe bolo mculo acapella yes bengikholela ngiyakholela ezwini elingqo so kahle phakathi kwethemba nabanqobo uthanda ba bengithanda ithemba futhi ngisakhula ngithanda ithemba yazi la rust eliyinkinga emfowethu yabona abantu nami bengigqugquzela mina ukuthi ngizoya phambili yeah ngento yami enginike uNkulunkulu and ngithema ngikhula lento yokusina nokucula yaqala mfowethu and into oyibonayo ukuthi kubantu iyavelela so kungenzeka ukuthi ushintshe ngelanga sikubona ucula gospel mangibona ngicula igospel angifuni uthuke mangibona ngicula ipiano angifuni uthuke mangibona ngicula ihouse mhlambe ngishaya ipiano wazi ukubhenga ukudansa kakhulu ngenzela ukuthi umuntu maye ngibona endaweni ezithile ngidansa angathuki yeah ngiqala ukudansa ngina 4 bese ngidansa sengihamba indawo ngina 4 ngiyazi kome mhlawumbe uyothi awunamanga mawuthanda iye ekhaya ufike ubuze abangikhulisile noma ugogo uzokutshela ukuthi hayi lengane ethe ikhula nje vele ephathini yami engangenzelwe yona ngina 3 awujala akubukwa mina yeah akubukwa mina kwathi wow lengane isencane ifundiswa uba angifundisanga umuntu ukudansa nokucula futhi angikufundiswanga so bafowethu asiyibambe lento uma sithela noma uthola ucula ipiano noma utholani ungathuki uphiwe lo muntu so njengoba ke ukhuliswa ugogo mhlamba uboni kumqondo right ukuthi ube naye umuntu oseduze usheshe umsondeze ukwenzela ukuthi isalwazi masihamba ubunayo umuntu owesifazana ola eduze wakho ngoba okwamanje ukhosele kuyena ugogo yeah so lokho mfowethu ngizokwenza ngoba kuyangiphoqa yeah empilweni vele uzodleka uma uzomela udliwe uzokwenzeka isilima shuthi phela songagani masobhekana nenkinga zomhlaba yeah uhlelo lombo ngikulona kufanele ngiganwe manje sekuyisikhathi phela kubhlungu nokugana usumdala yeah usuno 40 sekufuna ne-enjoy yeah ukwazi uyikhipha so ukuze ngibe indoda ngiyamdinga umuntu ozoba sekhaya anakekele ikhaya nezingane zabo ngesikhathi ngingekho ngophanda into enjalo hayi kuyazwakala cha mfowethu kube intokozo ngicabanga ukuthi sisazoba nawe nje isikhathi eside sohlolo ihlala silosizwa nama album akho ithini title yale album entsha ithi umahlalela itholakala phi siyatholakala einkundleni lezi nje ama-platform uyayithola uthi Masithela ungena uMasithela lo Masithela kuphela yeah ngoba phela kunabanye abantu ababona igama litrend abafuna ukuthi babe igama elithile yeah lalelo gama vele yakhela ngamaqhubeni unje Masithela uzothola igama isihloko sealbum sithi umahlalela yeah uyathola zonke ingoma la ngicula khona nobahuphe ngeke bayikhwelele intaba umkhambathi vuka uyozama ingoma eyaprofeta ugogo wami wathi mntanami ngeke size ukuthi uqede isikole sinayo imali ukuthi uqhubeke ufunde kodwa vuka uyozama ingoma enjalo ingoma yami ethi sibonga ngoba siyaphila so abantu abafisa ukubona mhlambe ucula ujwayele kuba kuphi mhlambe kweindawo ujwayele ukutholakala kuzona nje uhlabelela abakubona ukuthi hayi uyagida ngempela lento oyikhulumayo udlala eShoprite suke sikhona okwaku Cambridge ngizongihamba nobahuphe ngolosine umgqibelo ngizongihamba noma-million eThekwini ngiyaya-ke nje kushiyana iy'nsuku ngoba baningi abaculi angithandi nokuthi lokubukwa mina njalo ngiyathanda ukuthi ngibuye ngithi buye ngingezi kanjalo buye ngenze okunye eceleni into injalo so nje e-workshop uyakwazi ngithola izolo nje bengise-workshop abantu bayasho qaleli iyagqilaza so nje ku-Facebook uyangithola uthi Masithela Mkhize uzoyibona ubuze konke ofisa ukukubuza uzokuthola konke futhi bangasheyi kodwa abantu besifazane kanjani awushele phela mawuza ukuthi mhlawumbe kuyasheleka kodwa uqomeka ungalingi uzo-expect kuzodepend ngiyakudepend ungalingi bawashelelani kongeke uqobe futhi jabula phela ngoba ngimtshelile ngamthanda nawe kuzokujabulisa ukuthi uthole yeah
kuhle noma uhamba la kuthiwa ulala ihlitho ngawo Yeah. nkosazana Yeah. angikhaniwe njalo ayizwa la yinto esazi ethi uright futhi Yeah. mangingayitholela wena yabo le nto kuyangijabulisa kuyangenza ukuthi kunomuntu ongibona ukuthi Sure. right yeah Hayi ke babukeli siyabonga kakhulu ukuthi ke namhlanje besivakashelo Masithela sibe nenkulumo emnandi kakhulu engikufundile kakhulu ukuthi one ufuna ukuthanda into oyenzayo okwesibili njengendoda into ayikhulumile uMasithela ukuthi kuyadlula leyibambe kuyadlulwa okusho ukuthi awuhlale entweni noma ngakuthiwa yiliphi iphutha olibonile kumuntu onaye ibambe le siyadlula sihlangane nge-episode elandelayo wenze sure ukuthi uyasubscribe singakujabulela kakhulu lokho so that uzokwazi ukuthi ulokhu wathola njalo ama videos ethu siyabonga kakhulu sha